South Africa sanibonani, igama lami nguThabiso Kacela uqumba amaqumba nalaqumba iselesele lentaba. Ngibikelela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi uhlanga media 2026. Singena ngegiyeli phezulu uzokhumbula ukuthi unyaka ophelile abantu mase bethanda ukukhala lapha ko December bethi akusekho lutho. Why manje ungasasiposteli, why manje ungasasifakeli lutho. Nathi siyakudinga ukuphumula, nathi siyakudinga ukuyojabula nemndeni yethu. Sesikwenzile lokho sesiqedile. Sesiyabuya futhi again ku 2026. Namhlanje sizovula ngodaba olubucayi ngendlela esimangaliso. Yonke imndeni nazi izintuthu zakhona, but kweminye imndeni kunentuthu edlula intuthu. So namhlanje sizokhuluma nomunye usisi la wehlelwe ke umshophi noma wehlelwe ke inkinga enzima kakhulu. But mangabe sisuka la sizohamba siye kwenye indawo elenga kolovu ekuthiwa kusemsahweni siyothola udaba lonke ukuthi ngabe ithini into, ngoba umuntu owumenziwa kahle kahle akusiyelwe esinayi namhlanje, but uzothola ukuthi ubalo esinayi namhlanje and why ela namhlanje. Udaba lolu azositshela lona ulazi kanjani futhi uthole kanjani, kodwa lona lushubile ngendlela ezimangalisi. Qinisekisa ukuthi uyalike futhi uyakhomenta, wenze sure ukuthi mawungakazi usubscribe uyasubscribe. 2026 sifuna ukuthi uphela sibe suhlanganisile u200 wama subscribers, 200,000 wama subscribers. Ake sihlale phansi nosisi sithola ukuthi mhlawumbe kabe khamba kanjani. Siswami ngiyakubingelela ngakamukelo ohlelweni. Yebo sanibona njani? Siyaphila. Usisi uba igama lakhe nasibonga. Usilindile wakadlamini. Silindile wakadlamini. Kuphi nendawo? Ngokuhlala ngihlala eMlazi kwasi. Yeah. Kusekhaya eMlazi. Elinye ikhaya lami Okay. engihlala kulona ngigadile nje kahle ikhaya lagogo. Oh, okay. Usisi unazi ingane? Yebo nginabo abantwana bawu4. Bawu4. Okay. Usuthathiwe. Ngingasho ngithi bese ngithathiwe. Kodwa kabuye kwabheda. Yeah. Okay. Mhlambe esiphi isizathu esenzile ukuthi kubhede? Yena umuntu obengithathile ungiphoxile. Ngithola ukuthi endlini ubebhizi lala nomntanami ngikhona. Okuwumntana ingane yakhe naye? Cha, stepfather kuyona. Oh, okay. Unezingane ezingaphi ngaphandle kwezingane zakhe lo baba? Benginabantwana abathathu angifice nabo. Oh, owesifo wakhe. Okay, okay. Ulala namuphi ke kulaba abawu3? Ulala nengane yami endala intombazane. Ineminyaka emingaphi? Wayiqala ina 12 years. Awungilandise sisikwenzeke kanjani, ukuthole kanjani konke lokho? Ukuqala lento ngiqala ukuyithola. Ingane waqale ngokuyiqabula. Eyiqabuleni kwakhe ngasola, ngathi mangimbuza waphika. Wathi ayikho into enjalo. Nengane ngalindela khona into ezongitshena yona ngoba ngangisaba ukuyibuza. Ngangayibuza, ngathula, ngalwa naye lo wesilesi. Sekuhamba kwesikhathi ngamfica ekitchen ingane ithinta amabele. Mayithinta amabele ngibuza ukuthi yini la yenzayo enganeni. Athi uyaxolisa kube yiphutha. Ngithi awukwazi ngavela manje uxolise uthi kube yiphutha. Ngoba subonwa yimina. Unesikhathi esinganani lento uyenza noma into eqalayo kwenzeka noma kwenzakalani. Angaphumeli obala. Ngihlale phansi naye ingane naye lomlisa ngibuza ukuthi lento isinesikhathi esinganani yenzeka. Bejwayele yini ukuthi into ayenzayo kuyona. Ingane ingaphumeli obala kuphela into abayenza ngaleso sikhathi baxolisa bo2. Ngesimo sokuthi nami lento angazi ukuthi ekhabe ngizoyikhuluma kanjani. Ngahlala naye kodwa ingidla ngaphakathi ngingakhululekile. Imake sisi njengoba kwenzeka lento nihlala ndawonye nalo wesilisa nezingane zakho? Yebo. Zo4 ingane zakho? Yebo. Benihlala khona eMlazi? Yebo. La uhlala khona wena? Yebo. Okay. Indawo yakini bohlala naye khona la endaweni yakini? Okay. Yeah. So manje umbambe ithinta amabele awazi ukuyikhuluma lento emndenini, wabiza bona wakhuluma nabo bayayiphika abayiphiki bayaxolisa. Ingane iqolisa ukuthi yenzeni? Ingane yami ibisaba ukusho mayisho ngokwayo. But ngahlala phansi ngayiyala ngakhuluma naye ukuthi into kanje ayilungile.
ima sisi that time ixolisa ingane wena ngoba uthi baqolisa ababili yayiqolisa ukuthi yenzeni bisaba ukungitshena kulento ubaba beyenza kuyona oh iyaseyikuvezela ukuthi ayiqali kwenzeka lento manje but iyenzeka nangaphambili yes nalokho kokuqabula ubaba engithi ngake ngakusola kwase kuvela nangaleso sikhathi ukuthi kwake waba nakho ukuthi ayiqabule bayaqabulana noma ubaba uyena ubaba osuke eyiqabulile oh bese bayaqabulana noma ubaba uyaqabula ngaleso sikhathi waqala ngaleyo khisi waziba wathula futhi wahlala efuna ukuthi ingane izokwazi ukuzakutshela yini oh yes wayibona ukuthi ayizi kumina waqhubeka ngize ngibambe ukuthi uyithinta amabele okay nangu ke seyithintile amabele manje and uthi uyaxolisa ingane seyiyakuvezela ke zonke lezi zinto manje ukuthi aqala namhlanje kwake kwenzeka nangaphambilini then nihlala ndawonye ithini ke manje into uyamove umntwana or kuyaqhutsheka kuyahlala but ingasenzeka lento kade yenzeka ngokwami ngokuxolisa kwabo ngathi ake ngibanikeze i-second chance kahle kahle umuntu okuyena yena engangifuna ukumprove la ukuthi lento ayenzayo uyenza ngoba ethi iphutha ixolisa ngoba ixolisa uyena ubaba oh ngahlala nabo kanjalo kodwa ukuhamba kwesikhathi lokuxolisa ixolisa into eyayifana nokuthi into engekho why ngoba uqhubekile ingane waze wagcina seyifaka nasembhedeni so into kanjalo angibange ngisakwazi lento yenzeka lengane neminyaka emingaka ina 12 years 2019 uya na embhedeni na 12 ina 12 bengakayiqala ukuyifaka embhedeni isigaba sokuthi azayifaka embhedeni angimazi ukuthi uqale nini but isikhathi engibambe ngaso ukuthi manje useyifaka nasembhedeni bekumhla ka3 November 2025 uyibamba manje lento yes ukuthi lento ayikazi iziphele ubesayenza enganeni ingane ingeze kumina izongitshena ukuthi nangu ubaba eseqhubeka enza ukuthi kumina ma ukubamba kanjani sisi ukuze ngikuthole ngathola ngefoni yakhe ifihlile ubaba endlini ngayithatha ngahamba nayo ifoni ngaya nayo emsebenzini la ngibambe khona itoho mangifike emsebenzini ngaphela isikhathi singanani ngisebenzile nangu seyafika uze uthi uzolanda ifoni akagezile ugcwele ngishimbi icela uya drive uyagibela uhamba ngama taxi akageza kwakona ngeteksini akagezanga kwageza into enza ukuthi ngithi akagezanga wayigcwele imbi ebusweni ngisho ubusa zangafake ngisho amanzi wanele wabona nje ukuthi ifoni kuwena yes wabuya wazi ukuthi ucela ifoni iphini ipassword okambe iphini ifoni ibingenayo ngaleso sikhathi inhlanhla le ibingekho ipassword ngayibuza ukuthi why ezegibele engagezile ezolanda ifoni akapheli nje isikhathi esinganani nomuntu ngimshiye endlini ngishi awala ngapheli ngisafile emsebenzini wena uhlala eMlazi vele so nje usebenzela lapho wena ngisebenzela eSiphingo wasuka eMlazi washona eSiphingo yes engagezile yes okay uzothini uzofuna ifoni uzolanda ifoni yakhe awakayipage wena angakapage lutho angakokwenza ilutho ifoni mina ukuyithatha kwami vele kukhona impe besinayo endlini nayo ngabulala ifoni yakhe naye wabulala ifoni yami eyakhe ifoni ngathi kuyena akekho ozophatha ifoni la endlini amafoni manga ukuthi khona ufuna ukuphatha ifoni fanele lamafoni alunge wonke ngoba iphutha lento esibangayo ivele isuke ngayo wa decide ukuthi eyakhe ifoni akahamba uyikhanda eyami wayiyeka ngalesikhathi abulawa yena amafoni sasilwe endlini ayanyatheleka nilwa ingabe wayiphahlaza odongeni yami nami yakhe ngayiphahlaza phansi oh and then ke into isileso sigameke senza ukuthi mina ngize ngikwazi ukufinyelela ukuthi ngithola ifoni yakhe angimaze na ngeinhloso zakhe wayeyifihla ngoba eyifihlela ukuthi useyikhandile akafuni ngibone ngoba mina ngangithe meke ngayibona ikhandiwe ngeke akekho uzophatha ifoni so mina sengithuswa ilokuphenika kwakhe mefika emsebenzini ezothatha ifoni engageze ngisho ukugeza wamnikeza yini wena emsebenzini ngangamnikeza ifoni emsebenzini wahamba wayipheja wafike wathatha yami ifoni wathi useyoyikhanda ukuze ngikwazi ukubuyisa yakhe ifoni ngalesikhathi ehamba ethi uyokhanda yami ngasala ke mina ngangena efonini yakhe because ngase nami ngiyibuza wena nje ubungena la efonini yakhe vele uphuthume enambeni yengane ngiqale ngayo nje ngoba iyonto oqala vele lihlezi ringe emqondweni nami ngoba benginazo izinsolo endlini ukuthi khona into abayenzayo utholani la
efonini ngithola ama message abakhuluma ngokuthandana babizana nango baby. Nengane ethi baby. Uyena oyibiza kakhulu ngo baby no love. Yona iyambili. Yona I respond. Amaphi nje amazwi mhlambe esingathi aqhamuke enganeni akangakuphatha kahle. Enza ukuthi ubone ukuthi cishe labantu bayathandana. Ngiyeze emazwini ephuma endodeni ngoba vele yona izophusha kakhulu indoda ngoba vele ifuna lento eyifunayo but aphuma enganeni enza ukuthi ingane mhlawumbe ungasayithemba ukuthi awule ngane kanti yenza kanjani manje. Ingane yami njengamanje ngiyithwele. Njoba ngiyithwele ngithe mangitshena umlisa ngingakayitholi yonke lento le ngathola ukuthi yona endlini siyazi ukuthi uma ukhulelwe mina nginamahloni ukuthi ngikuveze lokho einganeni ukuthi ngikhulelwe njengamanje ukhulelwe. Yes. Oh. Yena uyakwazi ukuthi into engiyenza naye ayithatha ayikhulume nengane ngangokuba ngisho ukuhamba endlini abesefuna ukukhamba iyona ingane engazi ukuthi bisilawula ukuhlala kwethu soba u2 uthando lwethu yona emvimbayo ukuthi akangahambi. Ngayibuza ukuthi ikwazi kanjani ukuba iyona emconvinceayo ukuthi akahlale. Ubukhona wena. Ngibe ngikhona mina nokuthi siyazi nanokuthi mina ngikhulelwe zona ngingakayitsheni. Lezo zinto izona ezingisolisile nezingenze ngathatha inyathelo ukuthi ngize ngifike la. Bese ngifike khona manje. Ikhona into eshoyo ukuthi labantu laba bayathandana mhlawumbe lapha enkulumweni yabo ngiyakuthi uyibiza ngo baby lo wesilisa intombazane yona iyaziba mangabe ibizwa ngalawo magama iyaziba ayikho ekukhulumayo okhombisa ukuthi khona into ewuthando eyikhuluma naye baba umuntu oveza lokho uyena ubaba ongangokuba kuleyo ngxoxo yabo ngaze ngathola ukuthi ingane ithi ne stress yabhala ama exam wathi yena ayikhululeke mayisiqedile uzoyenza ukuthi bekhamba ukuthi indlela ndi angazi. Ubani wathengele ifoni lengane? Yathengela usisi wami. Uyathi yini bengayenzeli lutho? Ubaba lo bengayenzeli lutho. Bengenzeli lutho ngisho ngashoda ngepeni lesikole leli leshumi la 2 eyitolo iza la kumina. Awukahle wesisi. Khona into esike sayikhuluma sinawe. Sikhuluma indaba yokuthi lengane kahle hle iseyintombi into. Yebo uyisile empedeni but namanje seyintombi into. Enye into ezokushiya nombuzo ukuthi uyirape ngempela yini but kunezinye izinkulumo ozikhulumile kumina behind the scene ukuthi ubekade ikopa isakhe zonke lezo zinto lezo. Sizithola kanje ukuthola kanjani konke lokho? Ukuze sifike ekuthenini ukuthi sithole ukuthi ingane beseyiyise empedeni. Ngithe lento mangiyithola ngalo mhla ka 3 November. Yangistressa lento ngathula ngahlala nayo ngayibuza ukuthi yini ezongenza ukuthi ngihlale nalento ngoba ngiyayibuthi ideep lokuba deep kwayo ngingakakuthola ukuthi kujule ngalendlela uthulala nayo manje endlini. Ngatshena usisi wami ukuthi nginenkinga endlini umuntu engihlala naye engimthembe ngokuthi kusasa sakhe kusasa ngelilanga uyoba umyeni umina naye mangithi ngiyambuza ubhuti uyaphika because ubhuti izinto ebengiye ngimbuze sona bengiye kube khona izinto eziyinsolo engiyitholayo endlini. Ingane akayithethisi mangabe endlini ingane zenza iphutha mina ingane ngiyayithethisa zonke ngokufana ngiyayishaya zonke ngendlela efanayo but le ekuyiyona endala uvesanathi ayinaphutha hlezi njalo a favor isesayidini layo lokho 1 bekungisolisa. 2 lengane endlini mayigqoka mayifake igown nephenti ngaphansi ayinqeni ukufuna ukudedela igown la ingayifasi ivuleke vele ngisho nethanga kuze kube mina engithethayo ukuthi ayibonini ukuthi sigqoke kanjani oba sihlala nomuntu wesilisa endlini. Emqondweni wami ngaleso sikhathi enza zonke lezi zinto akudlulile ukuthi khona into engaye ngayibona iyenzeka phakathi kwabo 2 ingane ethinta amabele. Ingane yami endlini mabezongena ebathroom bangena bo 2 bayabhajwa bo 2 ebathroom. Ibathroom lasemalokishini ko forum niyalazi linganani bangene kodwa kulelo bathroom bo 2. Ukhona wena? Ngikhona endlini ngize ngibuza ukuthi ningena kanjani ebathroom noba u2 nize nobhajwa phakathi ngabe nadedela nangena omunye aphume nomunye angena aphume. Nakhona lapho ngibisilima mangabe ngibuza. Kuningi abekwenzeka Nkosi yami. Okay, mina ngifuna le side lokuthi mengabe mase ithinta ayisakhe aze ayikope zonke lezo zinto ngifuna ukuthola ukuthi zitholakala kanjani zona ukuthi iyona ingane ebikhuluma
yayizikhulumela yona. Ingane yayikhulumela yona sesihlale nayo phansi Nosisi. sayibuza ukuthi kwenzakalani. Kukhona uma usisi iforum yendawo. Ngoba ngalelo langa uma wafika sefika neforum yendawo. Yonke lonto wayesikhulunywa kukhona iforum ivuma yena. Uma wayithatha naye ingane same time wayihlola. Wathola ukuthi seyintombi. Wathola ukuthi yebo seyintombi kodwa uyayigudla. And ukuyigudla mina into enza ngifakazisa izinto ezishiwe ilengane noma naloko kuthola uma kuyona ukuthi ubeyigudla ichamela bihlezi amaphenta ayini kwama spams ithawulo layo logeza ninuka ama spams ngiyibuza ukuthi ingane wathatha apha ama spams why ingane inuke njengomuntu oselalwa ngisho iphuma etoilet iyogcama iyanuka itoilet izoshiya ukunuka njengomuntu osemdala oselalwa kodwa ngiyibuza ukuthi ikwenzaphi ikwenza la endlini noma ikwenza eminyango kodwa ngingayitshena ukuthi ngabe ingakwenza la endlini lokho ukuthi iyathinta into iyaziphumela emlonyeni wayo mase kuhlalwa phansi nayo ukuthi ubaba uyayithinta ukuthi uyayithinta yebo okay uthini yena ubaba yabona into enza ngize ngifike la ngibhale ingoba ngifuna ingqikithi ngifuna ingonyuluka ngifuna into okuyiyona yona engizoyi-understanda ngithi nami mangiqhubeka nezinyathelo mangidlula la kulo baba ngibe ngazi na iside lakho okubuhlungu uyabaleka mana ngizwe uthi icase yavulwa ne yebo icase yavulwa ivulwa uba icase icase imini engahamba ngayevula ngihamba nengane yami saya esibhedlela emshiyeni wafika wayivulela khona eThuthuzela wayivulela khona umntwana eThuthuzela yini police station ya kunamaphoyisa khona ama social worker udokotela bayethatha ingane ngaphakathi lapha emshiyeni ingane ezehlelwe izimo kanje izona abadila nazo nale police station ngathi yavulelwa kona lokho mangibheka so wafika wayivulela khona icase mase isebuya umseshi ke esezendlini ingane isiyafika ithi ayikwazi ukuqhubeka necala why ilezo izathu zonke ngifuna ukuzazi ukuthi ingobani ngoba isupport endlini bingeke ingayitholi sinjani isimo phakathi kwakho nengane njengamanje asikho right angifuna uqamba amanga asikho right because kuningi noma ikhuluma yona ibuza izinto seyibuza iphendula kodwa kunye kuyalenga ngoba impendulo ayiphelela nginazo efonini yayo uma uthola lama message ngapha efonini yakho khona lama message ama message efonini yayo awekho engiwatholile iya delete yona yes iya delete ama message nje kuyona awekho engawathola mina ukuze ngithola konke enzakala ngathola efonini yakhe umlisi ninomlisa nihlukene manje same time ngalela langa okay njengamanje asikwazi ngisho ukuxhumana ungiblockile washintsha ngisho inamba kubo kwakhe bayayazi lento umlisa ukuthi unento kanje ayenzile indaba bayazi akazasho lutho kubona baza baxoxela akazazi abaxoxele bayithuke sebeyizwa ngami ukuthi khona into kanje emlazi njengamanje usho uhlala nengane ezu3 les4 ayisekho les4 isekhaya Adams uma uyithathile le kuyiyona esikhuluma ngayo la yes okay kumphatha kanjani uma wakho yonke lento le ayimphethe kahle ngoba nangalo ilanga lento sebefika bezoyikhuluma bezofuna ukizwisisa sikwenzakalani bengayikholwa bengathembi lento engishoyo kwafike kwaliwa ulwa yena uma eshaya ingane eshaya naye ubaba lo babhanqa ndawona ukuthi yini lento abayenza ingane mayishaya yakhuluma iqiniso yona iyalikhuluma iqiniso into nalakho ukuyishaya kwayiyona isivika nangaka ithi ayikwazanga ukuthi iqhubeke necala ngoba yabona ishawa ayikwazanga ayikwazi kahle kahle futhi ayihlukumezekile angi-understand nami ngoba phela umzali ngeke aze angamshayi angayishayi ingane ma kunento kanje uyabona naye eserious kanje and iyona yonke lento le angisho ukuthi ngisayida indoda yes le ndoda ngiyayidinga ukuthi ikuthola ukujeza futhi nabantu bayibona abahleli nayo la ihleli khona ukukhohlakala eyikona yuba le ndoda igama la la ungayiphikela yubani igama la Usiyabonga Ndlovu Usiyabonga Ndlovu usebenza ka PRSS ka BB Bread eyinkweni usebenza ezinkweni yes ka BB uyaphuza utshwala akaphuzi akabhemi hayi wena uyasonda akasonto abantu nje ahleli nabo ngifuna bakubone konke ukukhohlakala yikona nabo bazama ukuvikela izingane zabo kuyena ngoba nami ngihlale naye ngimthembile ngingayitshena ukuthi ngenilanga ngangiphoxa izinto ekanje yazi ngibona kanjani mina sengibona ukuthi ngoba njengamanje wena ukhuluma njengomuntu wesibili but umuntu oqala ingane engicabanga ukuthi mhlambe
ngoba iyakwazi ukuthi ihambe iyovala icase kusho ukuthi sesingayiveza na TV lo muntu emdala yabona mayikwazi ukuzivalela yona icase ngicabanga ukuthi lo muntu usemdala lo useyakwazi ukuthi azenzele into ngendlela yakhe una 18 ngicabanga ukuthi semdala ngicabanga ukuthi asinyakaze sihambe sekuyena sizwe iside lakhe from iside lakhe sesifuna ukuze iside lika Menzi ngoba uMenziwa sesitholile lakhe iside sekumele sithole elika Menzi ukuthi elika Menzi mhlawumbe ukuthi yini kwenziwa yini konke lokho uyabo nami lokho engikufunayo ukuthi ukwenzeleni inhloso yakhe bekuyini le ebikhokhwa ingane yami le mina ebengiyikhokha kuyena ebingamnelisi abonke ifanele angene enganeni noma befuna ukuzisa mina ubuhlungu why ingane le show ukuthi yayisakwa uyena yes okay ayikho into abengayenza enganeni ayikho yonke into eyenziwa abantu abathandanayo ekamereni ubeyenza yona phela into abengakafiki kuyona ukuthi ayiqoqoze umntombi kodwa ngoba otherwise nje uyafisa ngabe mhlambe ukhona umfana ongayivula bese ke aqhubeke kahle yes okay ukube kuthiwa abingeyona intombi obvious ngabe ubeyilala alali nami alali naye alali nami ilali naye ukuthi besicathuza wena la kuphinde kucathuza yona yes ekseni yabo ekseni emsebenzini bevusa yona kube yona uyevula isicapha imvalele ngaleso sikhathi ngilele mina ngisendini ngikhona akangivusa ngisho good morning wakhe angikwazi ubhabhayi wakhe angikwazi mase hamba awazi ukuthi kuvaleliswana kanjani andilento le ukuthi kuhlungu ukuthi sibe abantu besifazane ezintweni ekudlula kuzona ezifana nalezi special mangabe umama yena maseyenzile maselobolile besevelile ekhaya wama lapho yebo kahle bekumele ngabe besazoqhubeka inkinga yilento le yes ayo mbukele lapho ngasekhaya ngicatha udaba uyaliza ukuthi lujule kakhulu ngiyafisa ke ezindabeni kanje makuukuthi ukhona umuntu ongakwazi ukuthi angenelela lekelele ngoba uyeza ukuthi icase iyavulwa but ingane yazivalela yona but egcineni kosuku ingane inomzali umzali ophatheka kambi ngaphezulu kwayo mangabe kuthiwa yehlelwa izidetizwa uthola ukuthi ma usuku uyambile wena usuku ukhululekile la ukhona ebusuku uzintazela nje ungenankinga uyaphuza mawuphuza wenzani but egcineni kosuku kunomzali emumva othandazela ukuthi ingane yami engathi ngaphepha ngoba yini ukhathazeka kakhulu kunawe wena ngempilo yakho ukhathazeka kancane ngawe kunaye so umzali uphatheke kabi ingane ihlangene ne-stepfather la ukuthi ngiyolivala le case livale le case uma wakho uyabheda vele egcineni kosuku shuthi bona bayathandana uyazi ke le into yothando inhliziyo isilima kabi ugcina ukhohlwa naye abantu bakini so njengamanje nje basisuka la siyahamba siyemsahweni la khona ingane ngoba nayo siyayidinga ukuze iside la mhlawumbe ngenzeka ukuthi ubaba namhlanje sigcine singamtholanga namhlanje but ingane iside lengane solithola and ukuthi icase iyavulwa yavalelwana nako lokho futhi sizokuthola igama lethu thina siuhlanga media igama le show why mina uthi sihayi yena ebantwini bebonke ingane kuze gcine kuhlukumezeke yakhe ingane ngoba phela lo mlisa lo kade ehlangana nabantu besifazana bengayihlukumeza ingane zabo why gcina zohlukumeze yakhe ingane more especially kuumuntu ohlonishwa kubo okwazile ukuzohloniphila kubo lo muntu lo umuntu okanjalo uyathembeka ekhaya so masenze izinto ezikanje ayikhona so wena ke hamba nathi nje kamanje sihambe siyenganeni siyoza ukuthi kahle kahle sithini story yini le yenza ukuthi izivali case xebo okay sila elokhuzeni kubo kasisi la esithola khona ingane yakhe le kade ekhuluma ngayo sichazela nje udaba mayelana nayo mhlambe igama lakho ubani sibonga ba Umbalenhle Dlamini. Umbalenhle Dlamini ufunda ugrade ba Kade yenza matric. Ade wenza matric ulindile ama result manje Yebo. Okay uneminyaka emingaphi Na 18 years okay uma wakho kunodaba kade siqoqela lona la njobe sibhalele sohlanga media thina uchaziile nje udaba but akusiyi umuntu owehlelwa isimo wena owehlelwa isimo ngithi so thina nje basizela kuwena siyafisa ukuthi
uthola usizo. Siyafisa ukuthi ngelinye ilanga ube proud ngoma wakho, siyafisa ukuthi ngelinye ilanga ube proud nangawe uqobo, you understand? So njoba sila sifuna ukuthi mhlambe kube khona iway forward ngendaba yakho, ukuthi mhlambe nawe usixoxela udaba ukuthi mhlambe lenzeka kanjani, kusuka phi kuyapi, you understand? Because uma wakho uyasixoxela ukuthi lo daba lenzeke from una 12 years, ukuthi wena bohlala na noma wakho nomyeni wakhe, angithi okay, iqale kanjani lento nje ukwenzeka kwayo? Because uma wakho khona ungamsaba uma wakho, ungasisabi thina, ungayisabi iCamera, ukhulume nje ugonyuluke, you understand? Ukhulume yonke into ngendlela eyenzeka ngayo, ungasabi lutho, yabo. Sivikele umthetho sonke, akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Ngisho ngathiwa kunomuntu okusabisile, ngisho ngathiwa kunomuntu owenzeni, akekho umuntu ongaphezulu komthetho. So ngifuna ungixoxele nje isitori uma wakhe khona elalele ukuthi kuqale iphi kuze kufike manje. Letho yaqala ngina 12. Ubaba besihlala naye endlini. Benendlela engibuka ngayo ngingayiqondi, kodwa kwathi mkhamba isikhathi waqala nokungithinta because ekhaya besijwayele ukuthi sihlezi sibuka ama-movie, sabuke nawe laptop yakhe. So bahleli mhlambe kusofa alanda ingubo, sihlale kusofa ambathe sizobathi mase lokho engithinta amathanga ngaphansi kwengubo. So kuqhubeka kwenzeka lokho, nginga understand ukuthi kwenzakalani. Kwaze kwaqina ngelinye ilanga ngibuya emsebenzini, ngicela ukuthi ngimenzele iti, ngihambe ngiyomenzela iti, mase ngiyamnikeza alithathe iti, abambe kanje ngesandla neti ngaphansi kwesoso, angidonsele kuyena, angibuze. Ngiqakeke futhi kwenzakalani, nginga understand ukuthi kwenzakalani, ngiphinde ngiphume ngihambe, kodwa ngizothi ngiphuma kungena uma ngaleso sikhathi. Uma ngizwe after isikhatshana ngizwe ukuthi okay uyamthethisa ukuthi khona ayibonile noma khona ayitholile, angazi kanjani, but so uma athethe ngaleso ngithuke nami ukuthi ish uma uyathetha angazi ngizosho kanjani. So kwathi makhamba isikhathi khona olunye usuku ngangisekitchen, sasekitchen about 2, ingane khona ingane asekhaya encane imile la phansi yakhala, uma ubeselele ngaleso sikhathi kwaphela ugesi. Uyavuka uma uyafica ikitchen, ngingaphambili yena ubaba lo ungemuva ungibambile emabeleni, uyangithinta nje uma lapho wathola khona okokuqala lento le. So methola uma kanjalo wangihlalisa phansi ngalelo langa, waqala wakhuluma ngathi sobo-2, mina nobaba loyo ukhuluma nathi, wasibuza ukuthi lento eyenzakalayo siyenzelani, yenzakalila la ekhaya, indaba singamhloniphi kanjalo. Wakhuluma okunye, wakhuluma naye okunye, wakhuluma nami ukuthi kodwa into eyenza ukuthi because lento le yaphinda kwesibili, into eyenza ukuthi masiphinda ngingakwazi ukuthi ngikhulume naye noma ngikwazi ukumtshela ngoba ngasikhathi yenzeke siphinde kwesibili, ngoba isikhathi ekhuluma nami wakhuluma ngendlela yokuthi ungibeka mina ephutheni ukuthi shuthi lento eyenzakalile umina umuntu odala ukuthi yenzeke noma kuyiphutha lami, because indlela ayekhuluma ngayo mina lezo zinto lezo ayifikanga kahle, ayifikanga ngokuthi uyabona noma uyangisupporta noma because ngisho ekhulumile but kwakhona okunye engangilindele mhlawumbe akwenze ukuthi mhlawumbe azama ukungibonisa ukuthi uyangisupporta, because ukukhuluma nami ngaliya age ngicabanga ukuthi kwangisiza mina because ngangena amandla ukuthi ngivikele ngaleso sikhathi. So because waze wakhipha nelokuthi uma ngizombilizela umendo wakhe, so nganga understand ukuthi ngina 12 ngayenza kanjani leyo nto leyo. So kwaphinda ke kwesibili ngiyacabanga mhlawumbe kwasekuphela isikhathi singangonyaka, yasephinde kwesibili. Ephindeni kwakhe angizange ngize ngibe nakho. Angithe ukuphinda kwakhe kwesibili la khona noma uma wakho la aza wangenelela khona bephinda kwesibili, angithi
okwesithathu ukukhona okwesithathu futhi Cha ngokwesithathu. Okokuqala uma wayithola ila ngithi wakhuluma khona nami. Okay kwadlula lapho yami okwesikhashana ngoba ngisho siyama mhlambe isikhathi singangonyaka uma ekhulumile nami. So mesiphinda futhi yaphinda ngokuthi ubaba lo angene ngokuthi uyabona ukuthi angithi uma wakho ukuthi uyangivikela vele kulento le. So ngisho ngamtshela kuzokwenzani uba uzokwazi ngani ukuthi isiphinde yaqhubeka futhi asenzeni. So nami kuleso sikhathi ngabona okay mhlawumbe uqinisile ukuthi asiqhubekeni because vele ngekazazi uma nandlela ukuthi vele uyamsupporta naye because indlela amagama washo kumina wayengivezela ukuthi kahle kahle uma ukwenza kwakhe ngokuthi azame mhlawumbe ukuvikela thina soba u2 ngesithunzi sekhaya nehlazo wabona lokho wathatha advantage ukuthi uma ukwenzile lokho yena wangibring washa ngalokho ukuthi angitshengisa ukuthi uyamsupporta vele so ngisho ngakhuluma mina into engisho angeke zibe nandaba. So nami ke ngakwamukela isimo ukuthi okay shuthi kumele ngiqhubeke ngiphile. Mana ke wena umenze lutho uyena okwenza izinto noma nawe uyafuna ukuthi umenze something njoba uthi wena wabona ukuthi nawe eqhubeka as if khona into oyenzayo nawe ukufuna kwakho ukuthi enze something kumina kube khona sesikhulile because lento le into engikhule nayo nje yonke into ekimina engizwayo eyimizwa ikhula vele ukhona uyena evukela kuyena kuqala makuthi khona into engizwa emzimbeni. So awumphindela ngikuzwa kahle la ngithi ukukhula lento le ikhule vele ngiyezi because yaqala ngina 12. So ngesikhathi ngikhula nemizwa ehlukahlukene ekhona emzimbeni ngiyizwa ngoba kuyena ongithintayo ukuthi okay khona ukuzwa ukuthi uma ngabe umuntu ekuthinta kanje kwenzeka kanje uma ngabe umuntu ekuthinta kanje kwenzeka kanje ubumnandi bokuthintwa ubazi ngaye ne. Yebo. Okay. So nami ngagcine sengivumelile ukuthi okay kwagcina kwayinto enormal kumina because lokho iyenzeka kumina ngiyajwayela yenzeka every day. So ngase kuyinto nje esegazini ngijwayela ukuthi okay vele kwenzeka kanje yayise into engasangithusi ngaze kwagcine kusinga kumina ukuthi okay shuthi vele uma kumele athole ngalento le because ngase nami sekukhona indlela engizizwa ngayo uma engithinta. So into kanje so indlela engangiyibona okay izongisiza ukuthi ngifunde because nasesikoleni ngiyaphasa because umuntu uma asangibuza ukuthi nakho esikoleni uyaphasa ayikho into eveza ukuthi cha it's because le yanto vele mase kuyinto mazoyithatha as something enormal engijwayele. So ngase ngibona ukuthi awufani ingane ehlukumezekile cha angifake uzusho ngisho ngibona because ngijwayele sikumina angisanazo ngisho inyembezi ukuthi ngikhale mangikhuluma because ngijwayele. So awungitshela benithandana noma bekukuthintana okungenalo igama lokuthi mhlambe kunegama lokuthi siyathandana but is something nje ukuthi mayifuna ukuthinta uzithintela wena. Yebo into kanjalo ukuthi mayifuna ukuthinta nje uyayithintela kodwa hayi ukuthi ngithi besithandana. Okay. Ukuthinta ndlela khona ukuthinta kokuthi mhlambe kuthiwe umuntu ukuthinta amabele ugqokile into ezikanjalo sikhona isikhathi la khona enike nakhumulelana khona mhlambe engabe nabasekamerweni thizeni mhlambe wakuthinta lokho kuserious ke manje not ukuthi ukuthinta eqalaza ukuthi mhlambe khona umuntu ozongena engabe khona umuntu ozobona bekhona ukuthi sagcina sikhulumulelana soba u2 ewubona umzimba wami nawo wakhe ngiwubona because besike sisale endlini thola mhlawumbe esikoleni ngibuye early ngiyamfica ukhona endlini off noma uyongena i-night uma besemsebenzini ingaza sekhaya sisuke zikhona egcekeni kwesinye isikhathi sibe khona endlini but angibizele ekamereni avala isicapha so angikhumuleke hlo sesinye isikhathi ngikhumulile vele because ngibuye esikoleni ngikhumule uniform angibize ngisagqoka igown kanjani ngisapheka into zokugqoka nawe futhi awusathuki angisathuki because into engijwayele angisathuki akusekho ukuthi ngilokho ngisaba sengijwayele nje mina eyo
Abantu masebenabo 15 16 baqala lapho mhlawumbe bejole bethole mhlawumbe amasoka amancane kanganabo. Mhlawumbe sikuficile isikhathi esikanjalo. Singificile ukuthi nami Ube nomfanyana. yebo. Ne. Emva kokuthi yenzeke lento le. Ngiyacabanga ukuthi right after yenzekile ngase khona umuntu engase ngijula naye ngaleso sikhathi ngiyacabanga ukuthi angeze grade 7 angeze grade 7 ngaqala ngathanda nalo lowo muntu loyo kodwa futhi Umuntu ongangaba. yebo kwakumuntu ongangami. Kodwa ma ubuka indlela ekade nenza ngayo naye ubuka indlela ekade enza ngayo mhlawumbe ubaba wakho stepfather sakho ngendlela mhlawumbe yokuthandana inhliziyo bekuyiliphi iside elifunayo mhlawumbe. Angeke ngisho konhliziyo because angicabanga ukuthi khona into eserious engangifila ngaleso sikhathi sokuthi uthando kanje cha kwakuyinto nje engangiyenza because ngangibona ukuthi okay kuyenziwa nasekhaya nakho sengifake kukona singathi sothi ngiyenze nami Mhlawumbe kwenze nomunye umuntu wangaphandle. Okay. Ngiyas understand isimo sakho ngiyakuzwa futhi ngiyabonga ukuthi uyikhulume yonke lento but wena bongayithathi njenge rape le yanto. angazi ngizothi ngithatha nje because into engiqale ngingayithandi but ngaze ngagcine ngayijwayela but ayikuthi bengiyithanda ngoba biyenzeka kumina ukuthi ngize ngayijwayela ngaze ngayibona into wrong kodwa hayi ngoba bengiyithanda. Okay, uma wakho semasikhuluma naye lawa ngitshela ukuthi kuyavula icase and le case mangabe ivulwa wena wayivala. So ukuyivala kwakho into esuka enhlizweni kuwena noma mhlambe uba stepfather othi hayibo hayi ivale le yanto noma mhlambe nabonisana nawe uyakolivala noma mhlambe kwazisukela kuwena. Isizathu senza ukuthi ngayivula icase ngihamba noma ebusuku ngayivula ngalelo langa. Into eyenza ukuthi ngivale ukuthi ngathi ngifike endlini sibuke evela sinoma wangitshela ukuthi ngeke aze ngisupport ngaleli cala leli. Uma wangitshela ukuthi ngeke aze ngisupport yini mina sengidinga support yakhe ngibe ngihlulekile ukuthi ngikhulume naye because izitholakala kumanje uma ngobe busy phansi phezulu ebizana nabantu bemedia ukuthi angizange ngize ngimtshele mina ukuthi siphinde yenzeka futhi kwesibili kuyena oze waphinde wabona futhi ukuthi okay yenzeka lento la endlini. So uma ngiyacabanga ukuthi bedinwe lokho ukuthi angiphindanga ngamtshela ukuthi iphinde yenzeka lento le ingakho ethe ngeke aze ngisupport ecaleni. Okuphi kwenzeka kwawo la khona wona wawubhekele ubaba wakhe ngemuva. Ube nakho ngishutha nginganakile vele Ubaba wakhe. Yebo. Okay. Esenza ukuthi icala ngilivaleke ngoba uthe wathi mangiyazi ngisupport nokuthi kwakhona idate engangineze ukuthi ngibuye ngayo enkantolo. Akasho ukuthi ngeke ngihambe ngavuka eksene sengeke hambile emsebenzini nginganayo nemali ukuthi ngihambe ngiyo-attenda ngalelo langa because kumele ngiyo-attend i-social work. Okay, mhlambe wesisi ngicela ukubuyela kuwena. Yini le mhlambe eyenza ukuthi mangabe kokuqala uyibona lento ukuthi ingane yakhe ithintwa ngendlela engekho right ukuthi uyisukumele mhlambe lento ubike emaphoyiseni why kwakubangelwa yini futhi uthi izokubhidlizela umuzi wakho iyona neyathinta umyeni wakho. Oqala ingane yami khona ipoint elivezayo la ukuthi ngakhipha amagama ukuthi ibhidliza umendo wami. Yes. Okay, mbali mawukuthi uyakhumbula ngo-2019 ubaba mpilo bengakezi ukuzocela la ekhaya. Awukho umendo engangikhuluma ngawo lapho. Ubaba mpilo ucele ngo-2022 lawo magama ngiyawahoxisa ngaze ngize ngwakhuluma ngakwelami iside. 2 ungezi kwakho kumina uzokhuluma nami. Ikona okungenze ngaze ngagcina mina sengikuzonda futhi ngikuzonda manje hayi ekuqaleni. Ngicela ukuphazamisa. Yebo. Ngifuna ukuthola lapha ekuthenini uma ngabe uyibona lento yenzeka yini ebangela ukuthi ungayiwo report emaphoyiseni. Into enza ukuthi ngingayiko report emaphoyiseni 1 ngangisaba ihlazo elizongena mina kulona kuzongena ifamily yami kulona. 2 ngangana nothi ifamily yami izoqala kanjani ngiyitshena lento eyenzakalile. Ukuthi uzoqhubeka uhlale naye nje lo muntu owenza lento. Yebo siqhubekile sahlala ngokuthi mina bengibanikeza i-chance. Umuntu empilweni yethu umnikeza i-second chance. Mangabe intweni ethi uyaxolisa ibe yiphutha
nami into ngangiqala ukuyibona ngingayazi ukuthi iyenzeke endlini njengoba esho ethi okunye nokunye bekuye kwenzeke kodwa ethule ngangitsheni ngoba naye lonto ibiqala ukwenzeka kuyena nami lami side kwangithusa lokho kwakwenzeka ukuthi ngihlezi nomuntu okwenza into kanje laze emqondweni nami azange kufike ukuthi angigijime ngiphuthume emaphoyiseni ngathatha ngokuthi ngoba ngikhulumile nawo bowuthule lento ngeke ize isaqhubeka kodwa iside lami elikhulu bekukuthemba ingane yami ukuthi na kanjani mawukuthi lento akayiyeki umuntu osilisa lo esihleni naye la endlini izoza yona kumina izokhuluma nami yilokho ebengikuthembile mina kuyona wena bolindele ukuthi yona ibuye izokwazi ukuthi ikhulume nami mhlawumbe ingitshene ukuthi nangokuba bese phinda futhi ma bengazi ukuthi mina lento izophinda naye iphinde ithule ngangitsheni ake ngiphinde futhi ngibuze siswami ukuthi uthi yini le kuyiyona ebekwenza ukuthi ngiyakhumbula ukuthi kwangitshela ngifuna ukhonde ngizama ukuyiqondanisa yini le ebekwenza ukuthi ngoba uma wakho sekhulumile nani sengizima ukuthi ubuyele kuyena uthe yini ndaba ngoba umama ethi alikho akekho la athi khona ngibhejisa umuntu wakhe athi akakhumbula ogama unephutha lapho cause ekeda kulokho wazi wathi shuthi wonke umuntu azomletha mina ngizowenza lento le futhi yabona asilokho sisibuyele khona futhi nalapha ekuthenini wonke umuntu ozomletha shuthi uzokwenza lento futhi nakuyena umendo ke siyolokhuza ngeindlela ezahlukahlukene akusho ukuthi usuke sowuceleni noma usuke sowunjani but yonke into ethembisayo usuke ubona umendo kuyona ungasho ukuthi mhlambe uthi ufuna ukungibhidlizela umendo wami ngoba kunethemba kulento kuyona ukuthi mhlambe mengase lento ingabi khona siyakude nalomuntu but lo muntu lo ufuna ukuphazamisa yonke lento enhle singaba nawo nalomuntu ezobumendo vele egcineni kosuku so awukwazi ukucasha ngokuthi uthi wengakaceli ngalesi sikhathi but egcineni kosuku nanihlala ndawonye but amagama anjalo ngizange ngakhiphe ngaleso sikhathi wakhipha ngaleso sikhathi angizange ngize ngiwakhiphe okay lawa ke ukuthi kushuthi wonke umuntu amletha la omletha la yabo lezo inkulumo izinkulumo ezenzeke ingxabane besinayo endlini sengibone okwesibili ukuthi lento endlini bayayenza futhi ise deep ngicela khona le gama olisebenzisayo lokuthi bayayenza yini ayenzayo yena lo naye bethule ekuvumela ukuthintwa kwakhe kodwa engize mina bengithi uzoza kumina njengengane yami akhona nje sama amagama mhlambe ayisetshenziswa yilomlisa ekuthenini mengase ungicebe ngenze ukuthi abengekho kodwa ubenekhala endlini benesibhamu benomisa umuntu so bengisaba ukuthi khona into angayenza because ngisho besihlala endlini benakho ukuthi umbone okay akamnandi ngoba sihlala sonke la endlini akasithandisisi uyabumba asithandisisi noma uyakwazi lokho bedinwa nje idina into encane so ziningi izinto engabengiyisaba ukuthi okay if ngikhuluma ngaphinde akwenze futhi lokho bongakaze nemhlawumbe ufisa ukuthi usuke lapha kuma wakho uzohlala nogogo la ekhaya uma ngamcela ukuthi ngicela aze angilise ngala ngizohlala cause behlala eMlazi ngicela ukuthi azongiletha la wathi akafuni kube ngathi uyangilahla ngoba ezongizisa la usayida nalo yamuntu ngathula ke ngayeka kanjalo ngangabe wena wawunesizathu but wawungakwazi ukumtshela cha wayesetholile wabuza ukuthi enze njani ngami ngamcela ukuthi icela azongihlalisa ngala why ungazange uzomvumela sisi cause akazazi ukucela akazi ngeke ize ngokhuluma manga ngithi ngiyayifavor noma ngangisayida indoda akazazi acela akwazi ucela ngacela kuma kwakuyini ukuthi mana ngicela nje sisi ngoba sibhalelwe wena ngiyafisa ukuthi lento siyilungise ngeqiniso amaphutha siyibantu siyawenza so ngiyafisa siyilungise ngeqiniso angicabanga ukuthi lengane nje yonke into ezoyikhuluma la ke manje sesizoyenza isigebengu ke manje nomqambi manga into mawukuthi uyayazi nje hlale endabeni iphutha siyawenza nami kozama izingane ngiyawenza amaphutha ngibone egcineni ukuthi engibe wrong so uma ngabe ithi ingane wathi wena ufuna kube sengazuthi uyabalahla mhlambe umzalo onothando ufuna ukuhlala nezingane zakhe it's okay but iyona eyayibalekela lo mlisa lo it's okay so ngifuna ukuthola ukuthi lo ayikushongo yini ayikazi cela okay ukuze ubonakala ukuthi uba nokhuluma iqiniso phakathi kwami naye angifuni yazi khona into engingayifuni mina angifuni kube sengazuthi nisembangweni nalengane angifuni kube sengazuthi niyintombi zomlisa thizeni ingane yakho le ngicela usibhalansise leyo part ukuthi wena umama yona yingane
yabo ngiyacela Yes. uzama ukubeni uma ibe ingane still phela kahle kahle lengane kazi ithi ngicela ukuthintwa umlisa owasukela ingane wayithinta Yes. I-understanding ayinayo yokuthi lento eyenzakala i-wrong kangakanani Yes. and lo muntu unezikhali la endlini engathi mayikhuluma lo mlisa ayenze noma ngomqondo wengane yebo bebengekaza kwenze but ngomqondo wengane umqondo wengane ngicabanga ufike la uyabo so angisho ukuthi ngiyayivikela noma ngenzani but ukukhula uthintwa umuntu thizeni uze ubumnandi bokuthintwa ubronga kunezingane ezikhuleliswa obaba bazo ngo bezala ngakho lokho ukuthi uloke ithinta izigcina seyijwayele igcina seyilala negcina seyinesikhwele nanobaba wayo ukuthi ubaba kodwa futhi bayathandana you understand because ikhula ngayo lento yona ibona right you understand so ngicela ukuthi masikhuluma lento Yebo. singayifaki kakhulu ingane ekhoneni ngoba ithintiwa ithintanga ikhula ngayo lento le iziyayijwayela you understand iphutha lokuqala ngicabanga ukuthi mina wena walenza ukuthi lo mlisa mawumbona esephutheni uhlale nabo phansi ukhulume nabo vele lento seyiqalile and njengoba ubabona wena awazi ukuthi kwesingapi eyenza lento kodwa wena ngenxa yakho yokusaba ihlazo uyabona ukuthi ukusaba ihlazo kufaka ingane emgodini awuliboni lelo phutha ngoba lenziwa uwena Yes. uyabona ukuthi lengane uyifaka emgodini manje Yes. and iyabuya izothi iyacela angifuni uphike yonke into mayithi iyacela wena washo kanje ngeke izicompose lento manje ukuthi wena wenza kanje Ukuthi angikukhumbule icela futhi asithi awukhumbuli angeke ngize ngiqamba manga ngithi ingane iyacela uma ukuthi ke ngaleso sikhathi wabona ukuthi ngiyanqaba lesikhathi lento lokho iqhubeka ke kuyena kuyenzeke engayithandi bengagibele ezegogo wakhe afika ashotha uma endlini uhleli nami ubona into kanje uthuli nayo mangithi ngifuna uzohlala nawe gogo uyanqabela naloko wayesengakwenza ukuze kubonakala ukuthi isho ukuthi imina ke la owenza ingane ukuthi endlini ayithinto yenziwe kanje because nami umlisa lento ayenze kuyena angizange ize ngimthume okay asiqala nje kwaya angizange ize ngimthume ngangazi lutho futhi nakhona ubekuthi angizange ize ngibone nangalo 12 years ukuthi uyayithinta leyo nto yayisazoqhubeka nje isikhathi eside ngoba namanje ukuba ngizange ize ngithole ukuthi still isenzeka ngoba kekho bekhuluma phakathi kwabo u2 akekho bengeke uze kwazi umuntu uma wakho uyakukhulumisa manje bengeke uze kwazi isinjani isimo sakho noma wakho asikhulumisana bahleze esenamavi enigogo ngitshela ukuthi uyangizonda uyangidisonile futhi okay esiphi isizathu mhlawumbe sokumdisown njengamanje lento le ngithi ukuthele ngenxa ukuthi angakafiki deep kuyona ukuthi ngazi ukuthi kahle kahle lento izeyenzeka ethuli yena engakwazi ukukhuluma nami ngani 2 amanga angikhulumela wona iwona engawathanda engwazondayo kuyena kwezinye izinto njengalawa washo manje ukuthi wake wangicela ukuthi ucela uzohlala kugogo wakhe yabo nje lokho angifuna uqamba manga ngithenga amehla abantu ngiyazi abantu abaningi vele bazothi mina sengiyivikela iside lami akekho umuntu ongavumela ukuthi ingane ihlale endlini avumela ukuthi iqhaphaze umuntu wesilisa ngoba nangu ethi uthandana nayo kodwa wavuma ukuqala sisubona ukuthi benzi lobhuti kwangekona ukuvuma kodwa lokho ngelami iside kwangekona ngoba omunye umuntu uzothi ngoba wawubona ukuthi kunoronga wenzayo lo wesilisa ungayithatha ingane lengane uyigodosa ungazi utshelwe yiyona njengomzali ukuthi okay nali iphutha liyenzeka thatha ingane ngisuse kulomuntu ngoba kushuthi lento le into esazoqhubeka yenzeka ngalesi sikhathi yenzeka leyo nto azange uze kungifikele plus ngangicabanga nesikole ngoba ngaleso sikhathi unyaka wawuphakathi ngangeke ngikwazi ukumdrophisa isikole ngithi akaphuma buya azohlala la but bengivele ngithanda mina ukuthi babona bahlale nogogo wabo kodwa ngezinye izimo engeke ngize ngikwazi futhi ukungena nakuzona ezimalelana nomndeni nazo ezinye bezingenza ukuthi ngivuleleke ukuthi ngithi ayibuye izohlala la nogogo wazo because nalezo zimo nayo iyazazi kodwa ngoba sizile ngazo la izona engeke ngikwazi ukungena kuzona okay ukuphatha kanjani ke ngoba phela manje wena sister into engiyibukayo lengane iyafaka icase yini leseyikwenza ukuthi wena uthi le case oyifakile mina ngaze ngikusupport kuyona kanjani ingane esenkingeni one iqiniso la yonke into bengalazi akaze sihlale phansi sikhulume njengoba sikhuluma kanje ukufika kwami ngifike nge24 wakhuluma ngalesikhathi sikhuluma kwaba khona ubuhlaza futhi abenzayo wenzani wangiphendula
eke ngiphunduleni kwakhe ngathi mina shuthi le ndoda isimpoyile ngale ndlela ukuthi usekwazi nokuthi angiphendule wayeqala futhi ngqa ukungiphendula. Yes. Ngiseqaleni ngisathonyiwe. Andiz? Ngisathonyiwe eqaleni ncazi. Okay. Kanjani nje? Ngiyamenza sebhokole. Angikwazi. Ngisakapha nje. Ngaphila ngoba kuyaphila. Angiyazi usiyalo waziwayo. Ngobani? Kuningi. Ayikona. Wena unjani ka? Angikwazi. Ngisazi unjani. Right. Okay. Start there. Angikwazi. Start there. Wenzani? Kenzani. Wamanje ngihleli. Wangeke. Sekhaya. Maningi. Ngise-Adams. Oh. Yes, Nakho. Indaba ungibuza. Ngiyabuza. Akekho. Unobala. Ngiyedwa. Abantu baye. Bakhona phela kodwa ngiyedwa kuleli la ngikhona. Okay. Bank. Okay. Ngani gazi ndiyavuza. Angikwazi. Ngizasona ligazi liyavuza. Phuma igazi ngamakhala. Ngani? Sikulungile. Ngithi nani mina? Ikhanda. Phili. Ngiyaphuma ngoku. Siya kunjani? Sikho. Siyaphila mnewethu. La sinomakambali nombali nathi sikwishow la kuthiwa why mina. Yeah. Siyakuzwa konke ukuthi ubukwenza nombali. Sikuzwile konke obukwenza nombali. Kubhlungu bra wami ngoba ngeke uzokwenza enganeni yakho kuthiwa uyayizala. Yabo nje zonke lezi zinto ekuthiwa bozenza nombali zibhlungu kakhulu. Uzibhlungu kakhulu ingane ungayiqala mfethu ina 12 years. Kuze kuzofika lesikhathi uyenza into efanayo. Ubona ukuthi kuyinto eright ingane yakwethu lokho kwenza Bathi ngenzeni. Asingenzani ingane wesiya asikhulume nje indlela eqondile. Uyazi ukuthi wena wenzeni. So asike isidingo
sokuthi uqale phansi futhi ubuze mina ukuthi kuthiwa wenzeni. Yabo uma wengane ushilo ingane isichazele konke obukwenza kuyona. And uyakwazi futhi nawe ukuthi kuye kwafakwa necase. Leyo case yaphinde yahamba yayocinywa futhi. Kuyi rape ke siya kubizwa nge rape lokade ukwenza. Kufana nokuthi ulinga umuntu ngokufa. Ukuboshwa kuthiwa attempted murder. Ungambulalanga kodwa into obuyenza beyimbulala. So ke nala kulokhuzane kwi rape kunjalo. Attemptile ukuthintanisa i private party yakho nengane. Kuyi rape ingane lokho. Yebo ngathi uyivumile but ukuvuma kwayo ukujwayela ukuthi wena uyijwayezile ukuthi nginento kanje. Uyijwayeze na 12 years. Uthembekile ade ngikubuka esithombeni. Uthembekile kayifani nawe lento yenzayo. Ayifani nawe enhlobo lento yenzayo. Kunobaba kulengane, kunomuntu owubaba wangempela kulengane oyizalayo. Wena eyakhe ingane kuthiwa yenziwa lento yenza kulengane wayijabulela wena. Angeke ujabule. Ngeke uzujabula. Ukwenzelani point engeke uzuyijabulele mangathi wayenziwa kuwena? Yazazi into uphendula ngithini. But Angithi siyakuthiwa kwathiwa akuhlangana imindeni kuzokhuluma namhlanje umndeni wakhe awukazi ufike because lento uma walengane uyinyathele ngezinyawo efuna ukuthi uyiyeke wangayiyeki waqhubeka nayo. Why uqhubeka wenza into ezihlazo kanje? Usho ukuthi siya ungalala noma wengane uphindulale nengane kuyiqiniso. Le inkomo zakini wazithatha bayolobola lapha kulowa muzi ufuna ukwaziwa njengomuntu onjani kuona lo muzi. Ufuna ukwaziwa njengomkhonyane noma ufuna ukwaziwa njengomuntu orayipayo? Ufuna ukwaziwa njengoba isithembu uthathile isithembu wakhokhela uma wayo nayo futhi uyayithatha kahle kahle lengane ube kuthiwa iyona intombi kabulala nayo. Usaba ukuthi umntombi bayabuthathwa uwena kahle hle. Kuyiqiniso kodwa mawubheka ukuthi uzoxabanisa ingane noma wayo. Ngoba phela manje uzoxabana noma wayo kodwa umnyombo ukuthi xabane noma wayo wena uqalile into ongeke uzuyenze komunye umuntu ongeke futhi ongayilwela mangathi wayenziwe enganeni yakini. Impilo lo iphilayo. Ubulwane phela lempilo oyiphilayo. yeah. Uyenzelani bafu? Uyazi ukuthi lento lena ingaqedela umsebenzi uhambe uyobhadla ejele eside isikhathi. Uyenzelani into engakuhlalisa ejele iqedele ngomsebenzi uyophila enye impilo engafani nempilo kade uyiphila ekuqaleni. Unazo ezinye ingane ngaphandle. Unazo ezinye ingane ngaphandle. Wena ingane zakho lezi ezihleli komabazo mangathiwa amasoko omabazo azenza lento wena oyenze enganeni yomunye umuntu ungaphatheka kanjani? Ngeke kuze kube kuhle. Le uyiqhaphaza ngoba ingenayise niyona. Uyiqhaphazelani le? Kumnandi manje ubuhlukene noma wanje uma wayengekho eduze kwakho nawe uyambela le kude. Uma wengane mengabe elwela lento umbona ukuthi wrong ngakuphi? Yini ebangela ukuthi ubone ngazi ukuthi wrong uzombalekele usuke eduze kwakhe njengalokhu ungekho eduze kwakhe. Why? Inamba. Nenamba zakho uziblokelani inamba zakhe. Makuukuthi phela lento yenza right uziblokelani inamba. Awezina nomndeni wakhe. Hayi ke number yakhe blockiwe. Namanga. Kade isho ukuthi inamba yakhe blockiwe xa siblockwe ngoba ikona. Inamba uyishintshelani pho? Hayi ke nabe ngishintshe. Yintsha le namba. Le namba le yintsha uyinikezwe kini le namba le intsha le namba esikufonela kuyona. Akekho futhi. Inamba yazi vele imfonela ngayo. Namanga. Okay, asiziyeke indaba zeinamba vela kuyona into engize ngawo la. But ekugcineni kosuku yini eyabangela ukuthi ungezile ekhaya uzoxolisa phezulu kwalento wayenza. Ngoba vele ekugcineni kosuku kwangafanele nokuthi uzunikeza ithuba lokuxolisa kwafanele uboshwe. Yini eyakwenza ukuthi maungasaboshwanga so unikezwa ke ilokhuzane ukuthiwa woza uzokhuluma ungezi. Ngangafeel ukuthi ngizoza. Azasendela udaka message uthi ngizoza hayi ngoba ngikhefile. Noma ngifile. Kwaphela izinyanga ezingaphi? Kwaphela izinyanga ezingaphi ungazange kubona for 2 months waphela ngithi. Wake wabatshela bona ukuthi hayi cha angikhohliwe ngisazofika ukuthi u1 no2 no3 wake wabatshela bona.
njengoba ngisho ukuthi ngasendela dadewakhe message awatshela ukuthi ngiyeza hayi ngoba ngisidile inyanga sayiphela salindile ukuthi uma abuye ema-respect ngibe nemali kahle ngikwazi ukuthi size lapho. Uma wakho ngoba njengoba efikile wazi waphinda emuva pho why ungazange uzuze? Imali bengakahlangabezana Imali yani baba? La mabana yothi dijela olile manje ngi31 ukugibela kusuka eChesterville bavuze la uholile nje mhla ka31 wenze njani ngemali? inyanga yesibili le Inyanga yesibili futhi uhola. uma bengekho ngasosikhathi ufikile uma wakho kodwa kwafika yes kule process le uke wafika uma wakho wangamletha yebo wakamletha. ukuthi uma philo usenze enye into engazange ngize ngithande. Okay webafo ngicela ukubuza ke kuwena mfowethu ukuthi le ngane iyini kuwena? kwenzakaleni ngayo Iyini kuwena? Intombi yakho iyini kuwena? Ingane yama kaNkosikazi. Ingane yankosikazi. Uyakwazi lokho angithi? Yeah. Yini pho uthinta isi private party yakho kweyayo uyithintiselana? Indaba uyikhumulisa uyithinta amabele uyikopa uyenza zonke lezi zinto zenza kuyona ukwenzelani konke lokho kwenzayo? azayichama Uhloseni uzuyichamela ukwenzelani lokho? inuka ama-spends akhe ingane Ukwenzelani bafu? Ukwenzelani konke lokho kwenzayo ukwenzelani? Uyayichaphaza ngoba nakubaba wayengekho eduze. La ukhona. Okusho ukuthi izingane eziyintandane wena zonke uyayihalela ukuyibaza zonke. Ngoba phela kusho ukuthi umuntu ongenamuntu ozomkhulumela wena ukhayela ukumbaza. Why? La ukhona. Akuwena wasilengani mayihamba yovala icase. Angazi ukukhuluma. Akwazi ukukhuluma naye. Yeah. Njengoba uleka uyibamba ngoba ufonelwa uba. Yakhuluma nje ukuthi ngitshela ukuthi usisi wami lo le just word. Ngizobana ngase. Usisi wakho uzalwa uba uzalwa uma wakho lo sisi. Uzalo ubaba. Uzalwa ubaba. Yeah. Unobudlelwane wena noma walo sisi. Njoba lengane uyibuza ukuthi uphuma wayo bafo asizona izingane sonke ungayenza lento la kule ngane le kumina ngeke uzuyenze lonto ngimdala mina ngiya understand into yenzayo ungawaqamba mangangena sidingo ngoba lento izoya kude kakhulu mawuqamba mangangena sidingo bo understand wena ukuthi ukhuluma nobani phela utshethu uyazi bo understand ukuthi ukhuluma nobani Ngiyalazela ukuthi uyena umbali awurealizanga late urealize uqala ukukhuluma naye because you know ivoice yakhe ngaze ngasithanda isigebe amavoice akhe nantombi yafana ngisho ukuthi ngitshela ukuthi uNtombi because nantombi ayinamba yakhe safuna inamba engayazi wena lengane uyayiWhatsApp ila uventa khona lengane le uyayiWhatsApp uyitshela izinto ezenzeka phakathi kwakho noma wayo kuyiqiniso lokho ukuthi uzojula noma wengane ubutshela ingane izimfihlo zakho zasekamerweni noma wayo into efana ngabe niyikhuluma nobabili noma wayo kuphelele phakathi kwenu nobabili uma wayo kumanje ade ngitshela ukuthi yena ukhulelwe into le yangakaza ayikhulume namuntu but wena ukwazile ukuthi uhambe uyotshela ingane yakhe lonto kuyiqiniso lokho ukuthi wena ujula nengane noma unokujula noma wayo naye nengane ngala eceleni futhi ukhuluma nayo yonke into impiloni lo iphilayo baba impiloni ngoba yazi mase ngisuke la ngihambe nje Chesterfield ngizo siyafika kuthi umuntu right kodwa ngasese wenza izinto ezingcolile awukudeserve wona bapha awukudeserve ufana ngabe ngaphandle iqinisele imsulwa lelo awukudeserve ufana ngabe uhleli ngaphandle noma uyasebenza ufana ngabe ubukejele ufana ngabe ubushiwe because into yenzayo uyukuxhaphaza manje uholile ulele endlini akezi nomndeni wakhe kumanje uholile ulele endlini ufana ngabe uza nomndeni wakho la uzoxolisa into wayenza embi one emlazi lapha uhlalisiwe lapha ngoba uyazi ukuthi indlu le umuntu okuyena no connection nale yandlu uma unkosikazi wakho uhlalisiwe uyadelela uyajika futhi emva kwaloko uzofuna ukuzodlwengula ingane yakho ubuhlalisiwe uhlalisiwe uzodlwengula ingane lapho kulowo muntu ubunja lobo ophindiwe lento yenzayo sokutshela thina ngoba asisaba sinankinga ubunja lento yenzayo ukuthi ungathi uzohlalisiwe ufihlisiwe ikhanda yebo kulungile ngathi uyabondla ke makuthiwa uyabondla sekufuna bakhokhe ngokuthi ulale nabo sekufana bakhokhe ngokuthi ulale nabo kushuthi wena phela uyinja ubunja lento yenza ukuthi inji ikhwela le nje ikhwele nenje yake nenje yazalwa iyona ubunja iwubunja lento umuntu wesilisa oyihlathi ngenye indlela lento yenzayo ubulwane uyisilwane awuyena umuntu ohlala nabantu mabunjalo ukuthi ungalala nengane ulala noma waphi ulala nengane futhi
Embhedeni owodwa. embhedeni owodwa same house endlini odonswa ngesandla wadonswa ngaphandle wafakwa kuyona kwathiwa wozohlala kuyona ongahlangene nayo wena lo ndlu leyo kuhle ubona ukuthi right no cha ikuphi kini wesiya ngiyazi ngihayela ukwazi kini unawo amakhaya indawo uthi emakhaya nje mhlambe wabuthwa nezinsizwa wenzani noma nje umfana nje uvele wakhulela nje la ngoba nabakhulela eThekwini futhi abayenzi lento yenzayo ba understand abamhlonipha umuntu wesifazana impilo ithatha phi le mpilo yobulwano nje emsebenzini uyamsho waziwa njengomuntu right mhlawumbe ubizwa nangesibongo bakuhlonipha ugani unomfazi kodwa bazi ukuthi lo mfazi lo ugani uyena nengane yakhe futhi naye ufuna ukulala naye impilo onlo yiphilayo siya Ngabathatha isinyathelo ngayo yonke. unjani bafo ayikuyona impilo le right so ilungisa ke impilo yakho ungesabi bye bye mhlawumbe sixolisa ukuthi inkulumo yethu nosiya igcina ingaphelanga kahle because sibe nenkinga la kuma camera so igcina ingakwazanga ukuthi iphele kahle but sigcine sivalelisele njengokuthi umuntu okhombisa engazi ukuthi uyazisola ngento ayenzile and stuff even though engazange azasithathe ilokhuzane isikhathi sakhe ukuthi athathe umndeni wakhe awulethe la ubeka izaba lapha nalapha ya but akukho akuphikayo okusho ukuthi konke ngendlela ingane ekuchaza ngayo kwenzeka ngaleyo ndlela leyo yabo so from now on into esiyifunayo sifuna kube khona iway forward ukuthi mhlambe okupho kumele kwenzeke ingane iyakuveza ukuthi iyona iyafisa ukuthi akujezela akwenza ngiyakubuza ke mina ukuthi kumele akujezele ngoba naku yona ibona ukuthi kumele akujezele noma ifuna ukumjezisa ngoba kubo bafuna ukuthi akajeze ithi yona cha nayo iyabona ukuthi ngempela kufanele ukuthi akujezele akwenza so sikhulumile naye efonini njengamanje so uma wayo umuntu okhathazekile kakhulu ikakhulukazi ngobudlelwane babo babili benengane yakho ukuthi kuzoqhubeka kanjani so ngokwakho sister since ufisa ukuthi makaboshwe vele mengabe ekejele definitely ngeke bazobabonana nengane yakho Yeah. then sibulungisa kanjani ubudlelwane bengane noma wayo ke Sobona ukuthi konjeka kanjani ukuhamba kwesikhathi. ngoba yazi omunye umuntu nasesizothini uzothi omunye umuntu vele akufanele kuhlale isoka lakho nengane yakho isoka lakhe lingayizali umuntu owenza ukuthi kwenzeke lokho ubani Uzothi mina. wena so ke uma ngabe sekwenzeka lezi zinto ngoba lezi zinto lezi zivamile ukwenzeka siyakubona emaphepheni siyazibona ku TV mase kwenzeke lento why kuzondwe ingane ngobudedengu mhlambe singathi benziwe uwena because bose spacing is right nezingane zakho Yeah. wathatha istranger wasifaka einganeni zakho Yeah. so uma ngabe sekwenzeka lento nakhona engakhozwanga ingane ekhozwe umuntu ofakwe uwena Yeah. kufika kanjani ke kuthenini kube khona inzondo ephuma kuwena eya kulomuntu ngoba lo muntu akayikhozanga yonke lento ukuthi mayenzeke abantu ababe nesandla wena nalomuntu lo ofikile la we stranger Angizondi ingane yami ngizonda isenzo ethe into mayisiyes ingakwazi ukuthi ingithembe ikhulumi nami. Ileso senzo kuyona engizondayo not ngoba ngizondayo. ngoba nakuzonda yona Yes, mina bengilindele ukuthi ingane yami ngithembe njengomzali wayo makhona into eyenzakalayo ize kumina ikhulumi nami kungabe ukuthi njalo ngihlezi ngibona mina izinto ezenzakalayo kuyona. But yona ikwazanga ukuthemba mina incameni ukuthemba leso strange endlini ebehleli naso. Uyona into engiphatha kabuhlungu leyo. uboneka ngaphansi nasesiloku ngaphandle kwalokho ukuthi uyifice ibanjwe emabeleni ngibone lokwamabele ngase ngibambe efonini njengoba sesihambe sasafika la sikhona inkulumo yes inkulumo zabe efonini ukuthi bebenza nani yonke lento ebisivela ngoba sekukhulunywa bengingazi mina ukuthi khonto kanjalo abayenzayo yo ubaba wakho sesukuphi ubaba wakho biological father uhlala evillage kodwa unekhaya eMbombolo. unekhaya eMbombolo bayazi lento ekhaya kini kubo kababa Cha bayazi. abayazi ngicabanga ukuthi
izofika manje izofika ekhaya lento ngoba bafuna sikuveze lokho izofika ekhaya manje lento bazoyazi and awazi ukuthi abantu abazali ingane bazocabangana abantu bakubo bazocabangana mhlawumbe siphi isinyathelo abangasithatha uma ngabe sebethola lento because vele sisi kunezinto ezenzakalayo nje automatically kufana naleyo ukuthi vele bona bazosola wena. Yes, you understand. So ngizama ukwenza ube ready ukuthi vele bona bazosola wena ukuthi wena wathatha isoka wazohlala nalendlini kube khona ingane yentombazana. Yes, bazomgxeka yena vele uwrong and isenzo sengane yabo nasasikho sihle ngoba sesimele sikutshene ukuthi asikho right isenzo sakho sokuthi uma ngabe sowutholile ukuthi yebo lento iwrong lento eyenzakalayo bese ungamtsheli uma wakho makhona izinto ezenzakalayo. Yabona ukuthi wrong kanjani ngoba isizathu sakho sibekayo sokuthi wasuka wabona ukuthi unesibhamu and stuff wake basikhipha wakusabisa ngaso akaza sikhipha ngithi kodwa uma wakho ngithi wakutshela wathi uma ngabe lento iphinde yenzeke futhi uzomtshela. Yebo ngitshela. Why manje ungasamtsheli pho wena? Ngamtshela because yebo wakusho ukuthi angize kuyena kodwa okunye ayekusho kwakubeka mina ephutheni lokho kwakungenza ukuthi ngibe nzima ukuthi ngiphinde ngibuyele kuyena ngihambe ngimtshela. Yini le owayekubeka ephutheni ngayo? Ilokho engekushoyo athi akazange akusho ukuthi wathi ngizompilizela umendo wathi futhi ishuthi wonke umuntu ofikayo mina ngizokwenza lento engiyenzile kulo athanana naye manje futhi ukusho kwakhe kanjalo izinto abezisho uthi ni kuzona zonke izinto ukuthi as lento le into besiyenza sho sizoba uthungo ukuthanda kwami. Yeah, ngicabanga ukuthi ezinye izinto wena sisileze kumele siyibhasobhe kakhulu ulimi. Yabona mawudiniwe kungcono nomuntu ozomshaya ngoba into ozoyikhuluma ihlala forever enhlizweni yomuntu. Uyabo leyo nkulumo leyo ungayikhuluma njengomuntu osuke ediniwe futhi kufanele kunento kumele uyibheke la kunomuntu ohlalile okhalweni lakhe sidiscuss umkhulelwe nango kube sekuzoba khona omunye umuntu othandana naye. Yabo la abantu abathandayo laba bobabili lo munye unobudlelwane unobudlenazana ninqunu nalo munye so la vele isayidi alithatheki kalula funa sikhuluma iqiniso alithatheki kalula isayidi abantu nobathandayo bobabili but at the end of the day lo muntu esikhuluma ngaye la ingane yakho and asikho isidingo futhi ngeke izikwenze lokho ingane ukuthi ingazoma lapha phambi kwethu isiqambela amanga ithi wena wathi ubungashongo amaphutha siyawenza ngolimi uma sidiniwe. Uyabo mina ngiyafisa ukuthi nje ube nayo le nto ethi ya kushuthi ngayikhuluma mawukuthi uyakhumbula futhi kube ukuthi uyakuveza ukuthi I know ngayikhuluma vele ngangizidinelwe. You understand kurong ukuthi mangabe usola lo muntu wesilisa umsola umbhanqe naye ukuthi lento eniyenzayo kodwa kube kuumuntu oyedwa ushalazela yena ukuthi awufuni ukukhuluma kuqonde kuyena ukuthi lento ayenzayo usibani futhi kahle kahle lenkulumo ngangameli izela kwakumele yekuyena ukuthi manje niqhubeka mawuqhubeka nalento yenzayo enganeni hayi ukuthi mani iqhubeka ngoba manje ngathi manje bobabili bayayenza. Uyabona ukuthi kunento owayikhuluma ayangahlala kahle enganeni yayibamba iwrong ingane yakho 100% ukuthi ngakutsheli 100% iwrong. Angifuni mina uthi kusasa wangibiza ngabe semina ngashaya wena ngayiyeka yona iwrong ukuthi ngakutsheli ngoba wasewuyitshelile ukuthi makwenzeka kanje ufuna likutshele kurong ukuthi ngakutsheli but kumele sikukhumbule ukuthi sikhuluma ngomuntu oseyingane uzothi omunye umuntu izingane zamanje vele zisile yayenza ngamabomu kwasha kwacima kwavutha kungenzeka kanjalo kungenzeka futhi ukuthi ile sithathe show. You understand mina into engizama ukuthi ngilungisa le part yokuthi angifuni mina kube khona ukuqhekeko phakathi kwakho nengane yakho njengamanje ila kufanele ngabe khona ingane yakho uyibamba khona kakhulu isondeze eduze kulesimo esenzakala ila kufanele ngabe uyayithatha uyibeke eduze because egcineni kosuku you are the one owathatha umuntu wesilisa wazomfaka la endlini ofuthi ngabe yonke lento azangizayenzeka kube kuthiwa wena wawusuka uhamba endlini yakhe ngaba yenzekanga akuqali izigameko esikanje abanye bayazidlwengula definitely nawe uyakwazi lokho ukuthi aqala ukwenzeka la ekhaya mina kwezinye indawo ziyenzeka lento ingane izikhulelwe nokukhulelwa. Uyabo so ubudlelwano phakathi kwakho nengane yakho akumele kuphele kumele iqhubeke ingane yakho uyithande uyikhonze more especially kulesi sikhathi samanje ngoba ukuba kwayo la ule mhlambe yona ingafila njengomuntu engazuthi izitshiwe and stuff. Yabo wena uyithandi ngokwanele because nazi izinto izimo ziyayehlela but kunokuthi wena uyisupport uyibeke eduze
igcina seyumuntu engazuthi uyisitha njoba ishilo yathi wena anikhulumisani naye esiphi isizathu esikwenza ukuthi ungakhulumisani nengane yakho Khoza ngihleli nayo la. Ngihlele emlazi yona ihleli la ithatha ugogwayo. khona mhlambe noma ikholi ke mhlambe ngoba inamba yawo na ufonela nje ucheck nje ngengane yakho ukuthi right yini angithi enhlizweni bekusekhona lento yokuthi ayikutshelanga Lokho nginakho ukuthi ayengitshelanga. awazi uzifonele solo kuyafika la kithi Angikaze ngize ngifonele ifoni yayo ngiyithumele. ngifuna sibalansise lana Yeah. kodwa lo wesilisa Yebo. bomfonela so wazi nokuthi mangase umfonele manje angayicima ifoni ngoba kufona wena so wazi nokuthi inamba uyayishintsha kwathini Yeah. because yena uyamfonela but yena unecala ngaphezulu kwengane yakho kodwa ingane yakho uyifonela Bengamfoneleli ukuthi siyathandana naye. bomfonela ukumbuza Ngifonela- lezi zinto lezi No, bengisuke ngifuna imali yengane ukuze ngithole ukuthi ucingo livaliwe. Fanele ngihambe Okay. ngiyoqubuza fanele ingane le ekhona manje. Yondleke nayo njengengane yakho. Iyona into engenze ngaze ngakuthola ukuthi ushintshile inamba. ubhuti usebenza lapho umsebenzi wenzani Uka security. uyi-security ucabanga i-security ezobuye ilale nabantu abantu abaphephile lapho lisebenza ngakhona abaphephile so all in all njengamanje sisi mina angazi ngifuna ukuzwa kuwena ukuthi wena uthini case mayiqhubeke mayivulwe Njengoba ngithathe lesinyathelo ukuthi ngibhalele la ingoba vele Perfect. case ngifisa iqhubeke ke phambili. okay ngala nakhona futhi sisho kanjalo ukuthi iyaqhubeka Yebo, yaqoba. akukho mhlambe imbalo ongafisa ukuthi ukukhulume nje noma wakho manje sisahleli nje kanje mhlambe ongafisa nje ukukhipha enhlizweni ngoba nasi isikhathi siyasithola nalethuba siyalithola noma yini nje ngaphakathi enhlizweni ongafisa ukuthi uyikhulume from now on uqhubeka kuya phambili noma ngabe yini nje ufisa ukuyikhuluma noma wakho ohlezi ufisa uthola ithuba lokuyikhuluma ungayikhulumi nalethuba Ngifisa ukusho manje ukuthi ngiyaxolisa ukuthi angikwazanga ukuthi ngimtshele uma ngayo yonke lento lena ngesikhathi siqhubeka futhi ngiyalibona iphutha lami lokuthi angizange ngize ngisho. okay ubudlelwane phakathi kwakho noma wakho bu right njengamanje ufisa ukuqhubeka kanje ufisa kwenzakaleni Ubudlelwane bethu abukho right futhi ngiyathanda ukuthi bulunge kodwa futhi ngiyacabanga ukuthi ku right ngoba singahlala endaweni eyodwa because umama ekhuluma nami ngaso isikhathi lezo ezothetha ayangithuka so I think ku right ukuthuka mhlabathini sisi uyangithiwa ngibize ngesifebe athi ngimdlela indoda yakhe. Into yanini le? hayi phela ilento Usuphosisa mbala. sisi Into eqala ukwenzeka leyo ngoba sekunalesi umonakalo kanje. Okay, Kodwa kuyona impilo esibe siphila leyo ndlela. ngiya understand sisi Akuyona impilo besiphila leyo ndlela. yabona ilento engisho ngithi ulimi ekumele silibhaso yabona ukuthi ubiza ingane ngelokhuzane ngesifebe into ezohlala enhlizweni yayo isikhathi eside kakhulu leyo ukuthi ukuthathela indoda yakho ngifuna ukuphinda futhi again ukuthi umbalakazi athi siyangicela ungithinte Indoda ngiyithumanga kodwa. sinawo uyithumanga but akumele usole umbali Umbali ngishilo ngathi angimzondi. angisho ukuthi uyamzona ngithi mina kumele umsole Into engiyisolayo kuyena ukuthi angakhulumi angitshene noma atshene nombana bengamtshena. Ziningi indlela zokukhuluma izingane ezihlukumezekile ezenza ngayo ukuze zikhombise ukuthi khona into eyenzakala ekhaya. Enye yabaleka ngisho ubaleka iduku ingaziwe. Ihambe iyohlala ngisho phansi kwebridge idla iwunga. kodwa uyayizwa le language ethi ngigcine sengijwayele uyayizwa lo phathi Ziningi indlela bengazama ngazo. kodwa kuyenzeka umbize ngesifebe uthi ukudlela indoda yakho Into ekade ngiyikhuluma ngidinwe endlini ngoba sekwenzeke lo monakalo ngathuka kanjalo nothi ukuthi impilo esiphilayo. Lokho angikuphiki vele endlini bengithetha ngize ngimthuke. Lokho angikuphiki. Into engiyenze ngoba sengibone lo monakalo ukuthi ubuwenzeka endlini. engakutshela Kufana nako lokho ukuthi athi ngithe mina ubengiqedela umendo angikuphiki naloko ngishilo naseqala ngathi angikuphiki izinkulumo ebengikhuluma lokho ngidiniwe sengibone lento ukuthi abayenza endlini idiphu kangakanani sebekhuluma ngelanga leforum ukuthi indoda isizikwazi nokuthi bagumlelane ekamereni mana kwakhona neforum kodwa still yangafakwa icase yafakwa ngalelo langa leforum yes
not ukuthi mina ngumuntu okhuluma kanjalo ukubona endlini impilo besiphila leyo cha. Okay, kuyiqiniso ukuthi uma wakho from ingakenzeki lento le bewuma onjani kuwena? Uma ube right ma besizwana kodwa ngasho relationship yethu bengewuzusho ukuthi eyo mama nengane yakhe entombazane Ingakenzeki lento. ingakenzeki lento le Imana ke yini lebangela ukuthi bengekuzusho ukuthi i-relationship yengane noma wayo ngalesi sikhathi ingakenzeki lento. Yini mhlambe lebo uyimaka noma mhlambe bengamakwa umuntu uma efika abona ukuthi hayi laba bazalani la. ingoba besingekho close ngendlela umama nengane yakhe entombazane abangaba close ngakhona nokuthi bengakwazi ukukhuluma naye ngezinye izinto ngoba naye ayikho into engithi mangidlula kuyona ngikwazi ukuthi ngigitshele uma because anginakho lokho ukuthi ngiye kuyena for sure case uzongisiza into beyenza ngoba ukuthi imele vela yenze isivele nje. Okay, ake ngilinganise nje uqala nje kuyesikhathini wakwamqoqela ukuthi hayibo sekunento kanje noma wayibonela. Ngamtshela ngakwazi umtshela. But ngoba uyakwazi nje ukumtshela into ekanjalo yini le kanti othi ayikhulume kunaye. Uqhekeke uphasi kwami naye. Kodwa luqale ngoba kukhona lo baba phakathi kwethu. Kodwa nakhona ngamtshela uma ukuthi okay ma ngesikhathini kodwa nakhona khona la ngasikhathi esengibambe nalomuntu lo engithandane naye after lo baba lo enze lento le khona into ayisho uma ngendlela engaya ngayo esikhathini so eyangenza ukuthi shithi angimele ngisho into kanje kuyena cause ikhona indlela azophinda angijudge ngayo ayenze le nto le kube ngathi iphutha lami. Mana ukhona umuntu othandane naye emva kwaso sonke lesi sigameko salomuntu lo. Hayi umuntu oyedwa naqale ngaye before lo baba amqale nje usufuna sikhulume siye deep. Mana ke wembali wathini uma? Wathi okay after sengibambile nalowo muntu lo ebengithanda naye wathi ngiyeke ama period ngina 12 ngoba vele ngilala nabafana. Hawe ma. Waya kuma period una 12 because ulala nabafana. Wayimbali ukhuluma amanga? Ngiyakutshela lo nto. Awuzange angizange embali ngeke sis. Qala ngisho lento ma. Ngeke sis. Uyaqala ukuyikhuluma lento la kwimidi. Ukuthi ngathi ngabafana hayi musukuphosisa mbali. Hayi musukuphosisa mbali no. Wena uqhekeke uphathi kwami nawe luqale ngoba sekukhona lento ibiyenzeka phansi kwakho noSiya. Kuukuthi mina bengekho aware ukuthi khona into ekhona eyenzakalayo. Yila ngiqale khona mina ukuthi ngibona ukuthi shuthi wena uqhela kwakhe eduze kwami ingoba bese kukhona lo muntu wesilisa not ngoba nakuthina ubudlelwane besingenabo nawe. Ukuya sesikhathini angaze ngikusho. Awukazi uzukusho mbali uyaqala ngisho ugogo kwakho awukazi uzumtshene kona. Okay, ukuthi inhloso enkulu kakhulu la wemakambala ukuthi mina ngiyafisa ukuthi siphume la ni right nombani. Yebo noma ngangaba angesibe right ekhuluma amanga. Angifuni uqamba amanga ngisho abantu bangangibuka bangijudge ngiyesize sibe right ekhuluma amanga. Angeke hlobo ukuthi mina into engiyiqaphelayo wesisu izinto eziningi eyisho umbali zonke awuzazi ezinye uzivuma manje nako ngiqoqoza no akukho ngicela ngiqale phansi inidlali lapho la ngilaleli izinkulumo kade sikhuluma from isiqala ngicela uqale phansi ulala akukho engithi mina angikwazi noma ngiyakuphika but into engiyiphikayo ukuthi angiforce ukuthi ngivume amanga mbalo hloliwa ngithi ukuthi angiforce ngivume amanga ehluleni kwakho kutholakaleni angazi ngilale namuntu. Okay, uma wakho bebdoubt umuntu bakho ukuthi ngenzeka ukuthi uyintombi? Yeah, because ubeka ngivuse ebusuku engihlole ngilele angivuse nje hambe ngihlola etaningi. Ngagcina nini ukukuhlola? Angisazi kodwa ubuka ukwenza wena mangikuhlola bengikuhlola makade ujola namanje ngikuhlolile sengitholile ukuthi la endlini khona into eyenzakalayo phakathi kwakho noSiya ngakuhlola nogogo wakho waphinde wakuhlola. Ima kwemakambali uyakhona ukuhlola umuntu ukubona ukuthi ngiyakwazi ukhona ugogo wentombi wangifundisa ndakhona lapho ngize ngikwazi ngicela umbuzo sikwakwenze njani ngangimbambe nomfana wayekubambe phuma ngangimambe nomfana ngaze ngamthatha ngamisa kulo gogo uyena wazi wangifundisa ukuhlola ingane ngimngaka mina njengoba ngimngaka ekunayi age ngakwazi ukuhlola ingane ngafundiswa yilo gogo hlola intombi angithanda ukuthi ingane yami ikhuluma amanga endlini ngabuya ngibuza ukuthi ngiphuma phi ngasho zivikele ungayivikeli ngamanga wawuphuma kamfana cha ngangaphumi kubo ngakade simile emgaqweni naye. Okay, uma kwenzekile mhlambe usiyaweza ukuthi unomunye umuntu othandana naye mhlambe
Bekumphathe kanjani lo? Bengadini. Bengadinwa ne? Cha. Yabona ke qhawe mina ngwami ukubuka ngibona ukuthi into ebeyenza usiyawuthi angadini ukuthi usiyavela into ebeyifuna kakhulu ukuthi lo umfana thizeni amgqobhoze aqophozele lengane khona ezokwazi ukuthi alale naye. Yabo ngoba yena meyiqophozwa uyena sekuyiqala ikekhweni lakhe la. Ngeke kuze kube into enhle noma into engabukeka kahle mangase kuthiwe uyena oyiqhoyisayo ingane. Uyabo? So all in all mina bengikufisa wesisi ngifisa ukuthi nibuyise le yanto kaMani engane phakathi kwenu nobabili. hayi kuzomanzima baba mangabe isakwazi ukukhuluma amanga kanje phambi kwenu ke manje emhlaba wonke uzobuka yonke lento ekhuluma amanga hayi kuzoba nzima ngifuna uqamba amanga ngisho umuntu angangibona endleleni angijaja akhulume noma yena angeke ngize ngikwazi Manje ke simlahla lapha umuntu. angeke ngize ngikwazi Simlahla phi? angeke ngize ngimlahle indawo uvele ngeke iziphele inkaba yakhe negazi ukuthi siyazalana uyingane yami ngumzali kodwa ngamanga angeke ngikwazi ngoba namanje sizesifika la sikhona ungabi nali iqiniso kuyena umntanami iqiniso ibolona ngangenzelanga lona Kodwa usho uma ukuthi yena bekhona indlela abona ngayo ukuthi mina lento yonke yenzeka akayijabuleli bekumele abe nezinye indlela zokuthi lento aphuma ikhulume noma inogogo wakhe noma inobani bengakhuluma naye ngisho abangani esikoleni wawungazi ubengakhuluma nabangani ngisho othisha babo baxozi kanje nabo esikoleni Akakwazi ukuthi expect ukuthi mina ngimenzele iqiniso ekubeni yena wahluleka nawe ngenzele iqiniso. Uma wangihluleka kuqala. iqiniso kanjani? kanjani Angenzele nami ahamba ngivulela icala angitshengisa ukuthi lento le akunami uyangisupport uyayibona ukuthi wrong. Imake phela yabona ke mana ke ntombi. Yabona manje indlela sokukhuluma ngayo manje seyinginikeza mina isithombe sokuthi kuqhubeka kuyaphambili masokwenza ngamabomu ngoba uma wakho wahluleka ukwenzela iqiniso. akaliqali ke futhi into ayikhulumayo Hayi ngoba seyivela kanjalo kumina ngendlela echaza ngayo ukuthi bengizomenzela kanjani mina uma iqiniso ekubeni na wahluleka ukungenzela Uke wakuveza iqiniso. Seyithi ke manje lento ngikwenza ngamabomu ngoba naye uke wakuveza lokho vele sikhuluma nogogo bakhe ingoba masekhuluma kanje ingoba nami sengiyayibuza ukuthi indaba expect ukuthi ngenze into mina yena engakwazanga ukuthi ayenze. but vele lokho okukhuluma uke wakuveza sikhuluma noma mncane wakho nogogo ukuthi wena lento awuyibonanga ukuthi wrong ngoba mina wabona ngithuni ngaze ngabuza ukuthi ubuyisa ithatha njenge revenge ngathi ukuthi wena lento Angibona ukuthi wrong because ngase ngijwayele ukuthi into eyenzakalayo ngangayibona ukuthi into wrong ke. Kodwa but ezinye izinto oyivezayo zamanga for the fact imbali ukuthi wena lento bo uyifihla wenza sure ukuthi ayitholakali ingoba ukunderstand ukuthi ukutholakala kwayo kungase kwenze mhlambe something ezokwenza ukuthi iphazamiseke knowing exactly ukuthi lento eyenzakalayo wrong bowuqonda ukuthi wrong asingakufihli lokho bowuqonda ukuthi wrong Qonda ukuthi wrong kodwa mase uyijwayele kodwa bese ngijwayele ngiyazi kodwa ukuthi wrong. Okay. amanga nje imbali engawafuni kuwena wena iqinisa awunalo and unezimfihlo Kodwa ke manje ngicabanga ukuthi emakambali manje into esifuneka kakhulu kusekana manje kunakho konke. Phela kahle ukubopha angikwazi ukuseka ingane lokho ibhizi ngikhulumela amanga angikwazi yabo nje ukuthi ingene kuma period imini engimyalile engena kuma period ngahlala naye phansi ngamyala angizange ngize ngithi kuyena ungene kuma period ngenxa yabafana angeke kwakusuke laphi angeke nje kwakusuke lapho ukuthi uma wakho athi uzungene kuma period una 12 years because ulala nabafana wayekubona ulele nomfana wayekubone wenzani Ngalesikhathi kade ngisho ukuthi ngalesikhathi ngibuza ukuthi ngiphumapi ngamtshela ukuthi kade ngiye kumfana lo engimsho ukuthi bengithandana naye izinto ayikhuluma mediniwe ngaleso sikhathi ziyahlala kumina enhlizweni leyo nto leyo wayisho ediniwe ngaleso sikhathi engithethisa ngayithatha ke mina ngayifaka enhlizweni base angizange ize ngisho leyo nto uyalikhumbula kodwa makambalo usuke ebuye emfaneni ekutshela ukuthi ubuye emfaneni uyalikhumbula lolo suku ilanga yes ngiyalikhumbula lo ngoba ngaze ngafonela ugogo wakhe wafika ugogo wakhe samqhuba saya lapho kamfana wathini kodwa mengabe ekutshela ukuthi ubuye emfaneni mhlawumbe mawuzokhumbula nje indlela wakho ngamthethisa ngamshaya inkulumo wamthethisa ngaze awusakhumbula nolodwa nje mhlawumbe ukuthi ngenzeke ukuthi ngathi noma ngasayikhumbula ukuthi ngangithini kuyena kodwa lokho akusho ukuthi ngaze ngathi mina uye kuma period ngenxa umfana hayi angizange ize ngikhulume lokho ukube ngasho njalo mbali ngangeke ngize ngikuthathe ngalelo langa ngikuhlola ukuthi phela
ngangeke ngize ngiye kokuhlola wena ngaya kokuhlola ngafike ngathola ukuthi uyintombi kodwa ngizange ngize ngisho ukuthi uye kuma period ngenxa yabafana ukube ubuya kuma period ngenxa yabafana phela umama akakuficanga uyintombi owakuhlola ukuthi manje sisi ngabe kwakufica uqhekekile ukuthi manje sisi uthi ezinye zezinto awusazikhumbuli izinto wazisho ngeke uzukhumbule vele konke uma usuthetha okungenzeka nalokho wakusho kodwa usakukhumbula angeke ngize ngikuvuma ngizange ngize nkusha nikaze ngize nkusho uNkulunkulu ufakazi yabo noma ngathiwa ukunya ngikukhumbula but lokho angikaze ngize nkusho ngeke ngize ngivume into engingayazi mina ngithi ake sithathe ukuthi awusakukhumbuli ngoba nokunye vela ukukhumbula ngeke uzukhumbule phela lokukodwa mawudiniwe mina ngihleze ngisho ukuthi angithandi ukukhuluma mabe ngidiniwe nomuntu ngoba ngizosho izinto lokho ke mawukuthi ngakusho kwamnika igunya ukuthi yena endlini akwenzeki into athule iqhubeke izifike la ifike khona ikona bekumnika lelo gunya uma ukuyabuza ikona kumnika leyo right ngoba naku mina ngasho kanjalo kuyena yona wena shothi endlini awufuna ukuthethiswa kahle kahle awuyona ingane wena khona umehlo phasi kokungithethisa manje kungithuka mengakuthuka imbali ungabiza ngisho ingane zakweni usungenza umama omumbi ezifu mina bengihlezi ngikuthuka ngikuchapha ngenhlamba ngikuchapha ngenhlamba umncane wenzelwa yimina yonke into ufundiswa yimina even nale ndoda ebibhizi endini isichaphaza soba uthu nawe ayikuthengele ngisho isokisi lesikole lele sishibhelelo 50 rand kophepha ayikwenzeli lutho manje kade ubhala umatric imina engakhipha imali wahamba ngemali yami yokukorobha ngiwasha ama toilet wayothenga isicathulo mbali ubaba wakho akamsizi ngalutho wawuthenga icathulo zesikole sekubhala umatric ngathi anginandaba ngeke uhambe lesicathulo esipetukile ngasave imali mina ukuthi uhambe uye tertiary le ndoda ekutshena ukuthi mina nginamali desperate for i-laptop yayo kuyimanje nayo imali lesikhwameni ukuthi uhambe wena esikoleni ngihleli nayo ngoba ngikwazi fanele ngidecide ngawo kodwa manje uzongibukanisa nabantu ukhuluma amanga ngegama lami ungenza umama omumbi mina ongazange zakunikeza indawo ngoba uthola abantu abakunikeza indlebe and wonke umhlaba bonke abazali ababhekenele inkinga engibhekene nayo ngisukumela ngoba ngifuna babone ingane ezigulisayo ukuthi zinjani namadoda esihleli nawo ngoba namhlanje ubukhuluma kanje kwayona lo ndoda izobuka yonke le conversation esikhuluma la isizakale ngayo yonke lento eyikhuluma ukuthi ukwazi ukungibhiqa ngamanga because nayo ibikwazi ukuhlangana ngawe ikhuluma ngegama lami ngambi kuwena ugcina ubona ukuthi lento yenza i-right ingakwazi ukukhuluma wena ngaze ngasukumela phezulu mina lento ngaqhubeka ngaze ngafika la ngikhona ngoba ngigula ngekhanda mina esikoleni kade kune event yama award wawumelwe yimini uhamba nami ngisho izithombe zasesikoleni ayikho umhlangano ebengawuhamba wakho matric ukhokhelwa yimina yonke into ngisho ishathile esikole egcineni yona ndlela ofanele ungibonge ngayo la ngamanga phansi kwabantu kwenze sisi lokho kwenza uyezwa mawubona ukuthi ku right kwenze iphutha lami ngilivumile lokuthi lento mhla ngiqala ukuyibona ngo12 years angizange ngize ngithathele ngayile inyathelo obufuna ngazo noma abanye abantu abajaja ngazo njengamanje bathi lokho okukhuluma njengamanje kwamanga angeke ngithi ngikwazi ukuvuma amanga sisi nawe uyazi ukuthi amanga mina ngiwafuni angiphini ngamanga mina kwayile ndoda la endlini esikhuluma ngayo namhlanje ebingasondli 2000 uthenga igross engakanani endlini bengize ngiede mina ngiyami imali yona bisuka ifakeni kuyimanje iyasebenza truba isebenza ngami imanje obesebenza uwena wamfaka imina engamzamela isecurity isitifiketi unane high star lo muntu imina engahamba ngomfakela iCV ukuze abize la isebenza khona igcine nifanele aqhaphaze mina nengane yami ingane yami ijike izokhuluma amanga kanje phambi kwabantu ngoba ithola indlebe yokuthi abantu abayilalele mina njengoba ngila ngikuni ngekhanda ngoba mina ngifuna ubulungisa kuyona yonke lento le angihlangi la ikhanda lami mina bengaqala ukuthola indoda ngalomlisa ingificene ngane so3 le ndoda bengeke mina ngize desperate for umendo ngithi indoda angitholi iqhaphaza wena iqhaphaza mina ngenxa yomendo bengeke ngize ngikwenze lokho bezobe ngaqali ngishiya nezingane mina ngihlezi ngisala nezingane ngikhulisela akuyona yokuqala empilweni yami but into engidinga ukwenza ukuthi ungangikhulumela amanga uma kuba iqiniso ube ingane kumina ngicela ukubuza mbali uyabona abazali njengoba ecele la ngaphandle babhekane nezimo nje bathuli nazo ngithulile nakho ngagcina sengihlule ukuthi angikwazi ukuhlala nento kanje ngaphumela obala na njengoba nginamhlanje ngibiza imidi ukuthi ayizizolalela yonke lento le because njengamanje kwayena lo muntu owenza lento la ihleli khona upholile kubo uyasebenza ngumsebenzi awutholelwe yimina uyayidla imali yakho akanandaba ngisho nokuba nandaba nathi ukuthi kwenzakalani la imina fanele ngimlandele ngisho nangama calls ngame ngimfuna ukuthi akondle kwalezi ngane zakhe angishiya nazo manje njengamanje mase mina ngizogcina ngibe isilima kanje kuwena
ngicela wenze uba inkosazane kumina phela ukhuluma iqiniso phambi kwabantu. Angikaze mina nginiphilise ngokunithuka endlini. Ukukuthuka mina ngiqale manje emva kwalamanyala engikwaziyo ukuthi beniwenze endlini nihleli nalo baba. Ebengingawazi wathulele. Engahlala phansi nawe ngaze ngakutshela ngathi Mbali angeke ngithulele kwesibili. Le ndoda mawukuthi iyaqhubeka nalento wena isho ukuthi udiniwe ngaleso sikhathi wangibambela inhliziyo waqhubeka nalento ngoba nakuba ufuna ukurevenge mina ukuthi ngiyenza kanjalo. Mangahlosho njalo nje ngabe uqedile. Beku-revenge. Cha bengani abantu. But musuku ngikhulumela manga. Zonke lezi zinto ezikhulumayo ngifuna sikuphinde nangomakho ngiyambona ukuthi imvusela ulaka lento. Okungenzeka ukuthi mhlambe nakuyena ulaka lezi zinto ayibonayo ukuthi njoba uyikhuluma mhlambe omunye umuntu angajaja ngendlela ero mhlambe ngenzeka ukuthi zenzeke futhi ngenzeka ukuthi umqambela amanga. Yabo. So ngifuna ukuthola ukuthi lezi zinto ezishow ukuthi uma wakho wazisho. Unesho ukuthi ngempela wazisho noma nawe uyafuna ukuthi umbeke ibala mhlawumbe ngandlela thizeni zonke lezi zinto othi wazisho ngabe kuyiqiniso ukuthi wazisho Nginesho ukuthi lezi zinto engisho wazisho mangizisho lezi zinto lezi uma uba kanje uyathetha awuqala ukuzikhuluma kuyena angiqala ukuyikhuluma uyazi na angiqala Wakwangitshena nanini ngekho ngiphindelele Wake wangitshena nanini Wakwangitshena ukuthi mina ngikuthuke kambi ngikhulume nawe kambi wakwangitshena ngiyasho ukuthi nganga Uyaqala ukukhuluma lento nje basila ukuthi mina ngathi ungene kuma period ngenxa yabafana Wakwayisho leyo nto ngangayisho leyo Awukazi uzuyisho Mbali yini wena obuyikhuluma uma ukuthi ubuyikhuluma ke lonto lokho uhlulwa yini ukukhuluma kona ukuthi indoda engihleli nayo endlini yenza nje kwena bengikhuluma ko ubuka wangitshena mina wakwangitshena mina ukuthi usiyawenza lezi zinto kwena angazi ngize ngitshela Why ngoba kade ngisho ukuthi isizathu But izathu zakho Mbali ezamanga uphendule lembuzo wakho kade ngisho ukuthi isizathu ukuthi ngingakhulumi ngoba uma akaze mina angisupport angivezela ukuthi ngisho ngathiwa lento le iyaphinda uzongisupporta shuthi bengimela ukuthi lento le iziyenzeke kwesibili kumina ukuze akwazi ukuthi uma okay nawe nazi inyathelo kumele ngiyithathe ukuze ngisupport ingane yami Okay ngicela nje ukuzibuzela sisi mangingathiwa mhlambe lento eyenziwa usiya mhlambe ethinta ingane amabele emva kwayo mhlambe kade yenziwe umakhelwane wayibona nangu umakhelwane enza lento isinyathelo wasithatha kwenza usiya siyefana lesinyathelo ongasathatha kwenza umuntu ongaphandle Angazi ukuthi ngangizothatha siphi isinyathelo but ngangeke ngize ngisukumele phezulu ngitshena ukuthi mhlawumbe sekuyinto serious ngoba naku nabafana bengimbamba nabeqomile ngaze ngibophe mfana No Angikaze ngize ngibophe mfana bengimbamba ukuthi uqomile abafana obviously bebemthinta nababamele kodwa angikaze ngihambe ngiyovula icala lokho ngikusukumele ngoba umuntu ebengihleli naye endlini ngimthemba ngeke ngiunderstand ke sesikufanise kodwa indaba yokuthintwa abafana abaqomene abangangayi nendaba yokuthintwa umuntu omdala kusho wena uthi iminyaka yalo ungayiphinda kabili kulowo muntu ukuze kwanele iminyaka yalo muntu so una 18 futhi 18 times 2 kuyele eminyakeni yakhe uyabo so ngeke size sikufanise ke lokho but ekugcineni kosuku awukho wrong siswa mina angifuni wena siswe njengoba usibhalele ucabanga ukuthi mhlambe wrong noma mhlambe lento yenzeke ngoba mhlambe wena uyimbangela yayo ukuthi izenzeke no but ingane indlela ekhuluma ngayo it sounds like that indlela akhuluma ngayo angazi noma niyamuzwa yini le kwenza usho njalo ukuthi nani niyamuzwa ngithi yonke into uloke beka igama lami phambili yonke into uloke beka igama lami phambili yazi ukuthi nale ngane ukuze lo mfana angayilali yena lo siyahleni naye ngike ngayiphupha umuntu ethi mina ngiyithathe ngiyise emhlolweni igqokile ivunulile ngatshela usisami ngathi angilazi leli phupho uthi belisho ukuthini kanti ngizothi ngisaphuphele lelo phupho kuhamba isikhashana kuvele le indaba yefoni kutholakala yonke lento ukuthi uyayenza yazi konke ngithi ngizama ukuyihlanganisa nanga umuntu ubuye emfaneni uyasho ukuthi ubuye emfaneni uyamthatha umisa kohlolo inkulumo yenaza nayo ithi uthi uma kwakufanele ngiye kuma period ngina 12 years ngoba ngilala nabafana then boom mengabe iqhamuka isho ukuthi iphuma emfaneni seyiyathatha iswa kohlola yabo manje ukuthi kuyahlangana ngempela ukuthi ilala nabafana because awunayo isho ukuthi ulala nabafana so mthathe umise komhlolo uyabona ukuthi lento iyafuna ukuthi ihlangane ukuhlola ingane akusho ukuthi ngoba nakisuka ilala nabafana usuke uyigada uyiphephisa nawe njengomzali ukuthi angigada ingane yami ungaze kufikele ekuthenini imithe endlini ngibhekile nami mina ngisho lokuyihlola ukuthi isuke emfaneni manje seyiyakohlola khona manje
ukuthi ile nto engiyenzile nje namanje njengoba ngithola lokhu kwababa wakhe ngikwenzile nalokho kuhluke kephi imake lengane leya iwumuntu ohlolwayo noma yena umuntu ohlolwayo ukuthi nje iya komkhulu every Friday ukuhlola ubezokhamba wathi akakuthandi ngamiyekisa kwawukuthi endlini siyahlala ngiyamgada ngalendlela engimgada ngayo but manje ngimfice ephutheni elingasini yes into ebiyenzeka kanjalo ke leyo mina nje wazi kahle ekhula ngaze ngamtshela ngathi uzongena ezintombini khona izintombe bezila ngakwesidala ngaze ngathi ngizomfaka kuzona wathi akayifuni indaba bongayifuna intombi Kaze ngisho ukuthi angifuni uma wathi uzongifaka zona lezi intombi lezo cause khona usisi wami ohamba zona izintombi wanele weza uma ukuthi lezo intombi angazi zazidla ama drugs in ama esemakhekheni wathi ngekasangisa lapho ekuvikela nakhona but wembali yazi mina ngifuna ukhonde ngifuna we understand uma wakho uyakuthanda into engiyibonayo uma wakho uyakuthanda sometimes imbala kukho lulu ukutshela ingane ukuthi ngiyakuthanda but izenzo uyabona ukuthi umuntu uyakuthanda but ukukhulisa kwama wakho akuyona into esingama ngayo sithi uyakuthanda ngoba wakukhulisa ukukhulisa ingane vele umsebenzi womzali into engaxoxisi umsebenzi womzali vele kumele ukhuliswe uyena kuyimpoqo akuyona into kumele uyikhokhele noma ukhulu ukuthi funa ngikhokhe ngoba uma wangikhulisa umsebenzi wakhe njengomzali you understand umsebenzi wakho ukukhulisa but for the fact ukuthi ukwazi ukuzohlala phansi nabakhulume nawe ukukuthanda ukuvikela isithunzi sakho ukuvikela kulomlisa ngokuthi akutshela ukuthi uma kuukuthi lento iphinde yenzeka mbali ekutshela engeke ehlangalaleni engangimemezi kumuntu ekhuluma nawe ukuvikela lokho ukuthi lento mayenzeka ungaphindi uthule wokhuluma ukuvikela konke lokho uyaqonda lokho wena enhlizweni yakho unako ukuthi uma wakho uyakuthanda ngiyathatha yini ebangela ukuthi udoubt ngoba uma uyangikholisile uma wangikholisa futhi kahle engisupporta nazo zonke izinto bezenzeka esikoleni kodwa futhi khona la ngenxa lento le anginayo noma uyangithanda yini because ithi usangithanda yini ungasho ukuthi uyangithanda yini thana usangithanda yini ayisho ukuthi usakuthanda ngoba hawu awunayisho ukuthi usakuthanda ngenxa yalesigameko esenzekile ukuthi azange azasukumele phezulu ekuthenini mhlambe athi akuboshwe umuntu akwenzakaleni zonke lezo zinto lezo okay but ngenkulumo esinayo uyaqonda ukuthi uyakuthanda kodwa uma wakho awazi ugqoke nje kanje ubalo ugqokisile uyena uma uthando lokho ngoba makuthiwa uyathanda ngakuyeka ngakwenzi yebo kona kufanele akukhulise but methanda ngakwenza lokho ukuthi akudisown angithi uyakwazi lokho angithi njengamanje nje bahleli la ulimele naye umuntu abesothandweni naye lo olokhuzile obekade enza lento kuwena but njoba lo muntu ekade esothandweni naye wena bekufanele ngabe uyakhuluma ke nawangakhuluma ulimele uma wakho ngoba wena njengengane yakhe befana ngabe uyamtshela lezi zinto kodwa awazanga ukuthi umtshele umlimazile nakho lokho khona ke ukuthi ubone ngazuthi akakuthandi but ekugcineni kosukumela ukuqonda ukuthi nawe unenhliziyo phela umuntu ezinye izinto mazimehlela kumele abe nomvikeli umvikeli uma ngabe indoda yakhe ihluleke kumvikela kumele avikele izingane zakhe uma indoda yakhe ingamvikeli nengane yakhe ingamvikeli mawucabanga uzophatheka kanjani ngokwakho ucabanga unengane unendoda la indoda yakhe ayikuvikeli ingane yakhe ayikuvikeli uzophatheka kanjani ngeke kube kuhle uzophatheke kahle so asikwazi ukuthi uma wakho uyakuzonda ngoba wenzeni ngoba umuntu onicala le ile ndoda nawu nalo icala futhi ngokuthi ungakhulumi naye futhi uma wakho ngiyamblame ngokuthi athi lokhuzana ngeke azayiqhubeke nale case kwasha kwacima kwavuthwa kwaba wrong izinto azithathwa ngenhliziyo zonke izinto ezinye izinto uyakwazi nje ukuthi uqhubeke nazo khona kunjalo because uzama ukuvikela umuntu uyakwazi uqhubeke nazo so wena ayiphume lento ekhanda lakho wena into engizokutshela wona mina ekwenza ukuthi ube kulesimo noma wakho nalezi zinto oyikhulumayo nokumgcinela izinto ekhanda lakho ingoba bowuphile eduze kwalomuntu akade uphile eduze kwakhe lo muntu ade uphile eduze kwakhe indlela bezama ngayo yonke indlela ukukuvezela ubrongo bukama wakho ububi bonke bama wakho and lonto lo yenza ukuthini yenza ukuthi nawe ugcina songasambunga ngendlela kade umbuka ngawo because ufundisiwe ukuthi isho uyifakiwe lento kwena ifakwa umzali
so ifakwa ile stepfather lesi kahle kahle uma wakho akho wrong obungaka omningi ibona ngaphandle kwalezinto engimjajele zona but wena uthishiwe if ubheka i-conversation la lo muntu ayikhuluma nawe sikubi nje isidingo sokuthi ma sikhuluma ukhuluma nalomuntu afake igama lami wakho abuze ukuthi uphuma wakho zingakho izinto azikhulumile nawe ngoma wakho angithi kuyiqiniso ukuthi uma wakho wakutshela ukuthi ukhulela wakutshela wawuzwa ngoba ngezwe ngayo ma akaze mina okay ngithi mina uma wakho wakutshela ukuthi ukhulelwe uthi wena cha akaza kutshela ngithi mina wezwa ngoba uthi wezwa ngoma ngezwe ngaye eseyitholile lento le ngithethisa ukuthi mina ngitsheliwe uyena uStepfather ukuthi okay ama message benisendelana wona ninosia ekutshena ukuthi ngikhulele uthi wena akangahamba shiya ingane ezuthuku mina esengizoba nazo ubukuthatha block ngoba ngaleso sikhathi unengane ezuthu no ubukhuluma ngale engithwele ubungakhulumi ngengane ngobandile ubandile ahlani naye ubandile ahlani naye angithi abathi namanga kanjani yazi ngicelani makambali ngicela ukuthola ukuthi i-conversation eyimayelana nani wembali enani ikhuluma ayimayelana nokuthi ufuna ukuhamba kuphi ekhaya uhamba ngoba uyahlukana noma wakho noma uhamba nje ngoba uyahamba angimazi ngathi azothola indawo yokuqasha okay wena esiphi isizathu osibekayo nje ukuthi akangahambi ke lapho kulo conversation angisho ukuthi akangahambi wathi uzophuma empilweni zethu ngathi mina izingane zakhe lezi zuthu ayishiye noba izingane zakhe kuba noba umpilo nobandile bahlala lapho umpilo ubandile angihlani naye umpilo behlala nathi ubandile behlala eChesterville bandile engahlani nathi bala ubandile welokhuzana wembali ngizothanda ukumkholwa kuma wakho manje la emangeni ngizothanda ukuthi ngibuye ngimkholo phela funa sikhuluma into eqondile kuyiqiniso ukuthi lento yokuthi uma wakho ukhulelwe amahemhemo wawezwa ngayo siya angizange sengizwe ngayo oh Nkosi yami Jesu Maria ingcwele kodwa uphuma nama message engabasendela wona eyimbali akasho ukuthi uma wakho umithi wathi akashongo leyo nto akashongo ukuthi okay bathi ngayibamba ingxoxo yenu ngicela ukuzibuzela wembali zikhona yini ezinye inkulumo mhlambe ezake zakhulunywa uyena uStepfather wakho mhlambe ngoma wakho wena indaba okwakade ungayazi kodwa wazithuka sowuyazi ngenxa yokuthi yena ukuxoxela kwi-conversation ebeniba nayo sikhuluma iqiniso nangu uma wakho siyalungisa indaba le laptop phela indaba yani ile laptop bengazi ukuthi ishonephi ungayazi ukuthi ishonephi nami bengazi endlini ukuthi ishonephi okay akatshelo yena ukuthi ethathe uma okay uyabona ukuthi seyihamba ibanga elingakanani lento emakambani lezizwayo ngiyisukumela ngale ndlela engisukumela ngayo but ngiyayisola ngoba ngazi ukuthi ivele ngithela amanzi emhlanje wedada yabona into yenza ukuthi kuze kube kanje izingane la eminyango zihlezi omama beficana nenkinga enje ingane enkantolo ifika ithi besithandana nobaba mase kuvela amaqiniso asuke ephenywa ngendlela yenkantolo kuyila kuvela khona ukuthi khona vele uthando belukhona phakathi kwabo bowu2 ukuthi biloku isastrayisi isijikelezisi angifuni ukugcina sengiyifaka kuleyo mbishi lelo hambe sengivele ngiphoxekile already phinde ngiyophoxeka more enkantolo ezinye zezizathu lezi bezenza ukuthi le case ngingayijabuleli ukuthi ngimmele lo mntwana mbali uma wakho akaqhubeke necase ngoba nginezinto ezilingayo eziningi kabi uzoba ngakuyena eziningi kabi izinto engayi-understand uma uyena othe ngiyakaza ngisupport mina bengilivulile icala nginayo inkinga nalo siyaqhubeka necala okay mambali mina dadewethu ngiyakucela ukuthi kulesikhathi samanje ngiyaqonda konke okwenzakalile kuningi futhi ngendlela engibuka ngakho lesingakakukhulumi ngendlela exactly so mina la ngiyakhona ngikuthenini ngiyakucela uncenga inhliziyo yakho njengamanje ukuthi okungenani kube khona indlela ekwenzeka ngayo ngalomlisa ngoba into ayenzile ayikho right bekumele ukuthi ayijezele you understand ngiyacela ukuthi siyiphusheni sizonisupport si behind nina asigcina ukufika ngalamakhabane nje basifika namhlanje si behind nina sizoyiseka futhi iqhubeke iye phambili you understand icase iyavulwa ivula elokhuzeni emshiyeni ngithi uyaphinda wazihambela wena wayivala uhamba wedwa umseshi wayifika endlini umseshi wayeseqalile ukuqhubeka necase efuna ukuqhubeka nalo yebo okay okusho ukuthi makuthiwa iyovulwa kumele iyovulwa futhi iphinde iyovulwa khona again kumele siphindele khona laphana
mhlawumbe i-case number yaphela lokhu ikhona i-case number nomseshi wakhona ukhona futhi ukhona umseshi wakhona okay umseshi wamtshela isizathu esikwenza ukuthi ulivale ngamtshela ukuthi i-supporting enganayo ekhaya okay umseshi number yakhe na o31 awungeni o31 wakhona ngoba kuthi ufuna ukubuza kuyena ukuthi isiphi isizathu yena bekade sitsheliwe yabo futhi iyaqhutshekwa ke necase makambala angazi ukuthi icase mina bengivele ngilindele ukuthi aqhubeke nayo isidingo sokuthi ayivali sona futhi esangenza ngacasuka kakhulu ngoba kodwa ngicabanga ukuthi umseshi waze washo lapha wathi akhona ama social worker nganyama wangikhipha futhi esekhuluma naye lezo zinto zabe deep wathi akhona ama social worker nathi sikhona yonke into support edinga uzoyithola mangakuthi ekhaya support ayikho yena wayengasithatha ngisibindi sokuthi athi ake ngihambe ngiyobona le support eshiwo umseshi athembe lo mseshike still kodwa icala wathi alivalwe yeah but ngicabanga ukuthi njoba esibekela lesizathu asitshela sona ake sithathe sona ngoba kwesinye isikhathi asiyuma no nje nokucabangela ukuthi cishe njobe enza kanje wenza kanje kodwa yena bekhuluma esho kunye kungenzeka futhi nawe uqamba manga ngenzeka futhi lokwakusho ukuthi kuyibona but at the end of the day ake senzeni ngalendlela esicabanga ukuthi yona right manje yabo ake senzeni ngalendlela esicabanga ukuthi yona right ingane yakho yokuqala le yebo kwenzakalile ekugcineni kosuku umuntu akukho la ungamlahla khona sabantu siyawenza amaphutha ukuthi awafani futhi awalingani uyabo and siwenze ebanteni abanenhliziyo ezingafani you understand so ngiyafisa mangenzeka kuba ukuthi lento oyikhulumayo wembali iyona isuka from the bottom of your heart ukuthi iphuthele kanjalo soze laphinde lenzeka futhi uyafisa ukuthi kwenze ubulungiswa kulento uyafisa ukuthi kube khona ubudlelwane phakathi kwakho noma wakho esikhathini esizayo ngiyafisa nawe siswami ukuthi uzincenge enhlizweni noma ngesekona namhlanje but ngiyafisa ukuthi inhliziyo yakho incenge ukuqonda ukuthi ingane yakho le futhi engashintshi kusasa layo ishintshi kusasa lakhe ishintshi kusasa labo leingane ozizalayo but wena mawungazonda yona uthanda ezinye izingane kusasa ungaba isitha nezingane zakho zibe isitha kuyona uyaqona so ngiyacela ukuthi uyincenge abantu besilisa izinja nje ezazidalelwa uNkulunkulu ziyeyifanela zizinja nje ezadalwa uNkulunkulu zinamaphutha afanayo zinamaphutha noma ehlukahlukene futhi kodwa amaphutha wabona ukuthi lephutha leli iphutha leli engesiliphutha mabomu lawo yabo because ukusuka ngithanda omunye umuntu nje kukodwa ngithande nomunye kodwa wena uzazi ukuthi wedwa akusiliphutha mabomu but mase ngeza kwena ufuna ngifike ngithi iphutha ukudlwengula ukurape akusile iphutha lo ubunja so asikwazi ukunyathela ngenyawo sithi hayi bandla wenzile iphutha akusile iphutha kubela kujezele lokho uwena ke kumele umeseke ikona vele ngikufunayo ngoba njoba sila kuyimanje kusasa ngaphuma yokwenza kwenye ingane kwenze komunye unkosikazi ekugcineni aphenduka agcine sewumbulali ngoba uzobe senzela ukuthi vele nala uphunyukile mina into engiyalayo la ingane yami lento asiyibambe ngeqiniso ukuthi liphi ihlazo ebelelenza boba uthu nayo indoda mina ngingazi akusho lutho ufanele lifihle noma ikhulume lokho ngamanga ayikhulume ngeqiniso nami ngiyisupport ngeqiniso ngoba ngikaze mina ngibe umama wamanga empilweni yayo angikaze ngibe umama wamanga empilweni yayo ngiyafisa udade wethu uthobeke enhlizweni ngiyakubona ukuthi unolaka enhlizweni yakho kufanele futhi nami bengingaba nalo kufanele yabona la sikufanele ukuthi uluza abantu ababili manje uluza lo muntu othi utsanana nawe uluza nengane yakho akukho lula akukho mnandi and indlela obaluza ngayo indlela embi ebhlungu futhi umkhophombisho nala ekhaya ngoba nje bade kuthiwa ke zazohlawula nje yonke lonto bethi ayigezwe kodwa lo muntu still akanandaba nayo yonke le nto izosala ibhadi kuleli igceke lala ekhaya wayena ibhadi lokuthi angahle ehlelo ukureshwa la ngaphandle yes abantu imoto angene phakathi areshwe ngenxa yalento eqalo uyena lo mliso ongenandaba namhlanje nayo yonke lento but ekugcineni angengikwazi ukwakha ubudlelwane bami nengane yami emangeni angeke ngize ngikwazi ngifuna uqamba manga angeke ngize kwazi ngidinga iqiniso kuyona mhlambe siya ubukele mhlambe abantu bakini babukele wakaba isibongo siya wakandlovu kuphi emakhaya ekhaya lakhe lisemfumo siya mfowandlovu Chesterville manje uhlala eChesterville owasemfumo usebenza kuphi usebenza ka PRSS security eBB ezinkweni mfowethu akusiyinto encane le ngikufonelile ngakhuluma nawe akusiyinto encane le oyenzile ngicabanga ukuthi uyabona ukulimala okwenzile phakathi kwendodakazi noma wayo balimele umuntu okuyena omsusa wayo yonke lento wena
akukho mnandi ukuphila phakathi kwalabantu bobabili ngenxa yakho nje uwedwa. La okhona ngiyafisa mfowethu ukuthi wazi ukuthi ulimazile abantu abaningi kakhulu. Abantu ababukele bazolimala ngenxa yalento le. Umndeni, ugogo, bonke umuntu olekhaya ulimele ngalento yenzile. So umuntu nomuntu uma benzile into engekho right uyakujezela ukwenza kwakhe. So ke nawe kufanele ukulindela ukujeza. Ujezele lento yenzile ngoba yikho yinhle. Ngicabanga ukuthi nami uqala uyenza into eyikwenza ukuthi uyifihle ingoba wawazi ukuthi mayitholakala kuzofanele ukuthi ujeze. Cathi isikhathi sesifikile sekuyisona isikhathi lesi sokuthi into wayenza uyijezele. Ukuthi uzoyijezela kanjani? Uzoyijezela ngendlela kodwa enobulungiswa neneqiniso. Ngoba khona umphefumulo ozophuma, akho umuntu ozoshawa, uzoyijezela ngendlela eright engicabanga ukuthi nawe vele bowuvela uyilindele. Siyabonga kakhulu sohlanga media. Siyaqhubeka kodwa naleli khuzani nale case. Ingane ithi siyaqhubeka noma wawuthi siyaqhubeka. Nathi simile ngehema sithi ayiqhubeke. Umdlalo omuhle mawuqhubeke kuyaqhutshekwa futhi. Kuzohambe khambe sazane indoda yamadoda. Siyabonga.